ngikulalele abanye bazosifica ngendlela namhlanje sihlangene ngenhloso yokuthi sizodiscussa itopic ebaluleke kakhulu. Sikhuluma ngobungozi bokudla nanokuthi ubungozi balokudla esikudlayo buhamba kuze bufike kanjani esweni lamoya. So namhlanje ke sinesihambeli sethu esisihlonipha kakhulu, ubaba uBhoti Muzi Duma, odume kakhulu ku-TikTok ngelika Vuka Africa TV, right? So ngizothatha ithuba ngiqale ngithi ongidlalela itopic yethu, then after that ngizobe sengenza hand over to ubaba uDuma, right? Number one, uma sikhuluma ngendaba yokudla nomuntu, mhlawumbe ake siqale kumuntu. Umuntu unalento ekuthiwa i-melanin, right? Lento ekuthiwa i-melanin is responsible for ukuproduce i-pigment. Le pigment iyona e-responsible ukuthi yenze iy'nwele zakho zibe mnyama njengoba zimnyama nje iy'nwele zakho. It's because you have melanin. Njengoba isikhumba sakho simnyama, it's because you have melanin. Njengoba amehlo akho emnyama noma engathi brown, it's because you have melanin. Abantu abangenayo lento ekuthiwa i-melanin ebalulekile ngalendlela enxa yokwenza isikhumba saba sibe mnyama. Sesikhuluma ngondlebe ikhanya ilanga, amehlo abo awabe emnyama, ney'nwele zabo azibi mnyama njengezethu, right? Now i-melanin unayo everywhere, isesikhumbeni sakho, isey'nweleni, igazi lakho, i-brain yakho, amehlo akho, i-DNA yakho, and everywhere. Umbuzo uthi le melanin yenzani? Le melanin number one inciphisa ukuthi ungasheshi ukuguga. Abantu bakudala babehlala baze baba no 200 years, abanye uthola ukuthi usekhulile impela kodwa akakhahlakile, akasheshi ukuguga. If you compare to abantu mhlawumbe bezizwe, ukuthola ukuthi imizimba yabo iyashesha ukukhahlaka ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi i-melanin abanayo njengoba sinayo thina, right? So i-melanin iyasiza ekutheni ungasheshi ukuguga, slow aging. Iphinde futhi isize ekutheni ikwenze ube more spiritual, right? Iphinde futhi i-melanin ikwenze uconnect ne-universe noma ne-nature. Iphinde futhi i-melanin ikwenze ukuthi ube stronger. Mengithi ube stronger, if ubuka ey'ntweni ey'ningi mhlawumbe kuma-sports, you will find ukuthi abantu abadominatayo abantu abamnyama. Ikwenza ukuthi ube stronger. That's why abantu abamnyama bedominate kangaka kuma-sports. Ngakhuluma ekugijimeni, izinto ey'ningi bayadominate kuzona, right? Iphinde futhi lento ekuthiwa i-melanin ikwenze ube healthier noma ube nempilo, right? Iphinde futhi yenze ingqondo yakho isebenze ngobuhlakani nasezingeni eliphezulu. Le melanin le ifana nokuthi le kuwena-ke manje ifana nani? Ifana nebhetri, ungayifanisa nebhetri ye-energy, right? Ibhetri uma ukuyibuka efonini idingani? Idinga ukuchargewa. Kumele ukuthi i-recharge. Ngobani? Ifoni isuke isebenza. Ifoni uma isebenza iyaphela ibhetri bese idinga ini? Ukuthi i-charge, right? Now for wena ukuthi u-charge i-melanin yakho, you need i-melanin from the universe noma from in nature. Now if ngithi from in nature, emhlabathini uyayithola i-melanin, emanzini uyayithola i-melanin, kwi-sunlight noma elangeni uyayithola i-melanin, kumoya uyayithola i-melanin, ezihlahleni noma kuma-plants uyayithola i-melanin. Now njengoba wena as umuntu omnyama une-melanin, right? Ziwu-2 indlela zokuthi uyithole. Number one is through i-contacts nezinto ze-universe noma ze-nature ezine-melanin. Kanjani na? If uhamba ngey'nyawo
enhlabathini uya-recharge lapho. If uphuza amanzi emvelo, mhlawumbe amanzi omfula noma ugeza ngawo, uya-recharge lapho. If uhlele elangeni ushawa ilanga, uya-recharge lapho ngoba une-melanin. I-melanin ifana nale kuwena, ifana ne-battery, uya-recharge lapho. If uthola umoya fresh, uya-recharge lapho. If mhlawumbe uhaga isihlahla noma usebenzisa ikhambi, uyasi-recharge lapho, right? So indlela yosibili yokuthi u-recharge le melanin kuwena is ukudla, right? Sasingena endabeni yokudla-ke. Ukudla okudlayo kumele kube ukudla okune-melanin, okusho ukuthi okudlule enhlabathini, kwadlula emanzini emvelo, kwatholwa i-sunlight, kwatholwa i-air, kube ne-melanin. Uma lokho kudla okudlayo kune-melanin from in-nature, then kuzoku-recharge, kukuphilise as umuntu vele nawe onjani one-melanin. Umbuzo uthi why recharge? Because njengoba umuntu uphila, wenza zonke izinto, uyaphila, you are a living being. As you are living, i-energy yakho sometimes iyadropa, so you need to recharge your energy. So ukudla is to recharge, and okhokho bethu babe recharge ngokuthi babe ne-contacts ngale ndlela engibale ngazo, ukuhamba ngeenyawo, ukugeza ngamanzi emvelo, nakho konke lokho ekubalile. Enye indlela babe recharge ngayo yini? Ukudla okuphuma enhlabathini, okuthola inhlabathi, kwathola ilanga, kwathola imvula yemvelo, right? Okhokho bethu lento yokurecharge babeyithatha ezingeni eliphezulu, noma babeyithatha ngendlela esezingeni eliphezulu. Now into esishayayo-ke thina njengamanje, we don't recharge, kodwa senze njani? Siyadla. Size sisho sithini mekugcwala isisu nje, yabo? Safundiswa ukuthi sidle and not to recharge, right? Ngikusho ngani na ukuthi thina asi-recharge kodwa siyadla? Okokuqala nje, amanzi esiwaphuzayo ane-acid. Bangaka abantu abaphuza amanzi ane-acid ngosuku, ama-reboost nako konke. Uthola ukuthi umuntu isonto lonke uphuza into ene-acid, oma-cool drink, oba noma-reboost, instead of ukuthi aphuze amanzi emvelo azomrecharge, right? Kokunye amanzi esiwaphuzayo a-diluted, siphuze omajusi, siphuze obani. Kokunye amanzi esiwaphuzayo anama-chemicals. Sengikhuluma ngamanzi ompompi ngoba phela amanzi ompompi dithamu waphuza, right? Noma dithamu esengcola, mhlawumbe amanzi asetoilet, amanzi odwasha ngawo izitsha, ayahamba aye somewhere ayofakwa ama-chemicals. Uma esefakwa ama-chemicals, la manzi abuya back kuwena. Kokunye uthola ukuthi lama-chemicals afakwe wona ukuthi abukeke e-clean, kodwa wona asangcolile, right? Lapho you are not recharging because i-melanin is lost. Akona amanzi emvelo. Kokunye futhi wangithi thina siyadla asi-recharge njengokhokho bethu, it's because ukudla esikudlayo kunama-fats lawa hamba ahlala emzimbeni yethu, sibone sesinemkhaba, sithi hayi it's because ngumnumzane, yabo? Kokunye ukudla kwethu esikudlayo kuprocessiwe, yabona nje inyama zenkukhu, inyama yenkukhu iyajova ukuthi ikhule ngokusheshsha. Ngisho lama-fruit amanye esiwadlayo amanye ukuthola ukuthi aprocessiwe, uthi uyawabona esitolo awavuthiwe kahle, abesephuthunywa for the sake of making profit. Kokunye ukudla esikudlayo kunama-addictive chemicals, khona ama-chemicals okwenza umuntu ukuthi abe addicted, njengezinto ezifana no-chocolate, izinto ezifana no-pizza, izinto ezifana noma-fried chips nje. Lokho kudla okunoshukela kakhulu nokudla futhi okunama-fats kakhulu, in most yaloko kudla kuba nama-addictive chemicals. In the end, lawo ma-fats nalowo shukela kuyasigulisa, kusinike ama-chronic diseases, high blood pressure, ushukela, nazo zonke izifo lezi esinye siyithola ngokudla esikudlayo. Sesiveza ubungozi bokudla-ke manje esikudlayo,
right? We are no longer recharging, kodwa siyadla, right? As a result, sokuthi thina asisa-recharge kodwa sesiyadla. We are not spiritual as we used to be. We don't connect with nature noma universe as we used to be. If ngithi we are no longer spiritual, abantu bakudala, ngisho umuntu wakudala wethu mesezodlula emhlabeni ababona abahlangabezi, babeyibona izinto ezizokwenzeka. Phela thina as abantu abamnyama at one point sasilida umhlaba wonke at one point ocontrol abantu abamnyama, ngoba ama strength namandla umuntu omnyama was spirituality ne multiplication, right? Amandla umuntu omnyama asemoyeni, ukuze amandla akho abe semoyeni kumele ube spiritual. So because of indlela esidla ngayo, we are not as spiritual as we used to be. We don't connect to the universe or nature as we used to. We are not as strong as we used to be. Kudala ubona ugogo ugugile umbona ukuthi uphila saka yini na indlela ababedla ngayo, njengoba ngisho ukuthi babe recharge ngendlela eziwu2, right? Ile ye contacts, kuhamba ngeenyawo, ukugeza ngamanzi asemfuleni, nakho konke lokho abakwenza. Indlela osibili ababe recharge ngayo ile yokudla ababekudla okwakuphuma enhlabathini kunomsoco, kunethwa imvula, kushiswa ilanga nawo konke lokho, right? So babe strong abantu bakudala futhi babehlala isikhathi eside, right? We are not healthy as we used to be. Lento ukugula njalo ayingekho ukuthini, njengoba sekukhona chronic diseases, umuntu mhlawumbe ko 30 years 40 years usekhala ngephika, umuntu uyabona ukuthi mawase uthi akagijime nje ibanga lencane uyobe sehefuzela yini high blood, yini ukudla esikudlayo, even performance wise uyabona nje ukuthi we are affected because of into esidlayo noma ukudla esikudlayo. We are not stronger, we are not healthier as we used to be, and we are not wiser as we used to be because of ukudla esikudlayo njengamanje, right? Konke lokhu kudalwa ubungozi balokudla esikudlayo, right? So njengoba sihlangene lana ke sikhuluma ngobungozi bokudla esikudlayo. Now lokudla esikudlayo kuli affecta kanjani ihlo lethu lamoya? So sifisa ukuthi si break it down ukuthi kuli affecta kanjani and ikuphi lokho kudla, and siyacela ukuthi bonke abakhona maybe nemibuzo noma befisa ukuparticipate noma ba-add benze njalo. So ngicela ukuthatha lesikhathi noma lo mzuzu ngenze handover kumhlonishwa uBhoti Muzi Duma, kube uyena othatha over ekutheni singene sijuleke kuyona le ndaba yokudla nobungozi bayo. Baba Bhoti Muzi Duma, ngicela ukuthi ngikunike inkundla, siyakwamukela eklasini. Ngiyabingelela phakathi kwemeeting, ngibonge mfowethu ungamukela ngentokozo nangemfudumalo. Ngiyabingelela nje kona wonke umuntu okhona. Siyabonga kakhulu ngokuthi mashaya ikhwela bese besondela ukuzoza ukuthi awu ngabe kwenzakalani ngokudla esikudlayo. Lento abayenzile ifana nokuyithanda, ngoba ukufunda ngento ifaka emzimbeni ave kubalekile kakhulu, ngoba ekugcineni kosuku lezi zinto izona esilinyazwe ngazo, izona esicolonizwe ngazo, izona esenziwe ngazo futhi ukuthi isheshe lidlule emhlabeni. Ngakho ngiyabonga kakhulu futhi ngiyajabula kakhulu ukufika nokuthi sibe ndawonye. Igama lami ke mina nguMuzi, isibongo sami kwaKaDuma. Ngiqale lapho, mhlambe kukhona obeqala ukusijoyina, kodwa nangesonto edlule besikade siyindawonye. Ngidume kakhulu lana ku TikTok ngovuka Africa TV, nakhona ku YouTube uvuka Africa TV. Ngumuntu ohlezi ke khuluma ngomlando nangokucolonizwa nangokukhanyisela abantu ngokuthi abelungu basinqoba kanjani, neso lethu lakamoya basivala kanjani, izinto zenkolo zaphanjaniswa kanjani, nokuthi sasikade siphila kanjani njengoba sesiphila lempilo esiphilayo manje.
Udaba-ke sekukhulunywe ngalo kakhulu naye selibekile umhlonishwa ekhuluma ngokudla lijulile kakhulu. Naleli solibheka namhlanje ayi lujulile kakhulu. Ngesonto elidlule sikhulume kakhulu ngokucolonizwa ngenkolo. Sakhuluma ngeinhloli. Sakhuluma ngokuthathwa kwezinto zethu, ukufoswa, sigxile kakhulu nje kodwa kwi-religious ngesonto elidlule. Sizoqhubeka-ke nakuleli sonto, siqhubeke sibheke ukucolonizwa ngokudla. Ngoba abantu abaningi abakwazi lokho ukuthi ukudla esikudlayo sicoloniziwe ngakho. Ngoba ngale nkathi besinqobile abelungu, kwakufanele ukuthi beyiswaphe zonke izinto zethu. Ukudla esikudlayo njengamanje kahle kahle kuphendukezeliwe. Abantu abaningi abaqondi lokho, abakwazi lokho. Kunokudla abantu bakithi abake beyitshena ukuthi ukudla kwalana eAfrika ngoba nakho usazalwa kukhona lokudla. Sase sifunde ukuthi kwakukudla kwalana njengombila. Abantu abaningi muchaza udaba lombila ukuthi umbila kuwona owethu lana eAfrika wafika nabacindezeli bayathuka kakhulu. Ngoba ukudla esikudlayo ukuhamba phambili kuthina ke kube impuphu. Impuphu ke iyona ehamba phambili futhi iyona esiyisebenzisayo kakhulu njengabantu abantsundu. Kodwa mase sekuthiwa siyawulanda umlando kaMbila nowempuphu, ufika ukuthole lokho ukuthi le mpuphu lesisebenzisayo sisebenzisa impuphu eyafika nabacindezeli. Kade bebulale ukudla kwethu kwemvelo. Sasebenzisa thina amabele nokunye esasikusebenzisa masenza impuphu, sasingawusebenzisa umbila. Wawungekho futhi lana eAfrika umbila. Umbila kukona ukudla kwalana eAfrika, nempuphu futhi akuyona eyalana eAfrika. Konke ukudla kwethu ngale nkathi becolonizer bakureplace kabusha. Ngoba kuke kwaba ne-silent war yokudla. La khona kwakufanele ukuthi sisosuswa ekudleni esikudlayo okwakunomsoco, kunemvelo, kusi-activator, kusi-charger, usinika wonke ama-minerals adinga umzimba. Noma futhi uhlehla ngomlando khona ufika ukuthola ukuthi kwakukade kungeyona into eyayidliwa, kodwa kwakuyinto eyayenzelwa ilwane ngokwase-Europe. Kodwa mase sebeqhamuka sebefika beza ngala kuthina bafike basenzela impuphu basinikeza yona. Le mpuphu lena nabo abajika bengayidli. Mhlambe bebanaka abantu ukuthi lesizwe lezi ezimhlophe asigxili kakhulu empuphwini. Kungani? Yila ufika ubabambe khona ke ngokudla abafike bona bakwenze bese besinika thina, banike thina kudliwe yithina kakhulu, bona bese behoxa inyawo. Lokho kudla kusuke kunobungozi. Omunye umuntu uzobuza umbuzo ke or uzothuka abuza umbuzo ukuthi ngabe ikukephi ubungozi bempuphu, noma why baswapha lokudla kwethu basinikeza ini, basinikeza lempuphu babulala amabele la wethi sasiwenza. Isizathu saloko ingoba lokho kwethu kwakade kunomsoco. Uma ukudla wawungadleli ukusutha, ngoba thina lana eAfrika sasingakholelwa ekusutheni, kodwa sasikholelwa kakhulu ekuthenini egeneni umsoco nempilo. Yingakho khokho bethu babekade behlala isikhathi eside ingoba babedla izinto ezinomsoco nenempilo. Sona ke bona ke babefuna ukuzosisusa kuloko bese besinikeza lokho kwabo okuzosivala bese kuyasilimaza. Kuzosivala kephi iso lethu la kamoya, kuphinde futhi kuzosivala kephi ekuthenini sibe abantu abasheshe bebe nenkinga njengokugula ukudla okuningi. Yebo, impuphu ke yona ke iyakuvale ehlweni la kamoya. Isizathu sokuthi impuphu ikuvale ehlweni la kamoya ingoba uma usudlile yona bayazi abantu ukuthi uyasutha impela, udlela ukusutha siyagcwala isiso. Lokhu okungadingeki uma umuntu ophilayo njenganathi sabantu bakamoya nje, sabantu abantsundu, asikudleli ukusutha ngoba make wadla wasutha kakhulu uyablockeka ngokwasemoyeni. Okusho ukuthi kunezinto wena ongeke ukwazi ukuyibona ngokwakamoya. Ukudla kakhulu kuyakulimaza ngokwakamoya, kodwa ukudla kancane kube nje uthole lowo msoco ikona okukunikeza impilo. Yingakho abantu mabezothandaza kakhulu amabandla amanye bayeke befaste bethi abakudla ukudla. Kungani?
ingoba basuke bezama ukuthatha amandla akamoya. Sona ukudla kakhulu kuyasilimaza kakhulu kwelakamoya, kodwa ukudla kancane uthola umsoco ikona okwakubalekile nesasikwenza thina ngokomlando wethu wasendulo. Sasidla into ezinomsoco futhi ukudla kwethu kwakade kusicharge. So bona mase befika nempuphu basifikela nawo ngoba sebethini bayifuna ekuthenini sidlele ukusutha base beyakubulala lokho kwethu. So ingakho ke basi replace lokho kwethu amabele base besinikeza impuphu. Ngakho ke impuphu kahle kahle makuthiwa sikhuluma iqiniso ayisilungelo ngokwaka moya iyasiblocker nokudla kakhulu futhi akusilungele ngokwaka moya siyablockeka kodwa kufanele sidle kancane siphinde futhi sidle kancane njengoba benza nababelungu abelungu abadlela ukusutha mhlambe maye benaye kahle abantu bayake bedle kancane yabo bahlale bedle kancane hayi ukuthi bedle besuthe le style lesi so ukuthi kufanele udle usuthe ithina kahle kahle esasithatha njengoba sengichazile-ke ngalokhu kwempuphu ngicabanga ukuthi bakhona abakufundile ngalokhu abalaleli ukuthi impuphu ne-diet yokudla kudliwa kanjani. Akufanele udle kugcwala isisu kodwa ngaso sonke isikhathi kufanele uzame ukuthi udle nje mhlawumbe ukudla kubo half hayi ukuthi udle kugcwala isisu. Uma ke wadla wagcwala isisu usuke usufana njengomuntu oziblocker yena ozikhatha yena ne-universe ngoba uyablockeka ngokwaka moya. Ngilinganise lento ngento esobala ukubone masusudle kakhulu wasutha uvela ucobeke ubese ngathi ungavela ulala ubheke phezulu ubrush isisu yabona ngale nkathi ucobeka ulimala kakhulu kwelaka moya nomzimba wakho futhi uyalimala kakhulu. So ukudla akufanele ekutheni udle kakhulu ngaso sonke isikhathi kufanele ukulimithe ube umuntu odla kancane. Iyona nto futhi elimaza abantu kakhulu lo ekuthenini bangakhona ukukhonektha nemvelo ngisho ulala akufanele ekuthenini mawulala udle kakhulu uvamise ukudla kakhulu kwenye inkathi nje ungafanele ukuthi ufike mhlambe uyidlele leyo nto le encane then bese uyidlela mhlambe nama fruit ulale ngeke uzube nankinga futhi umuzi ukuthi ebusuku mhlambe o12 uyalokhuza uyahlukumezeka ngoba ubungajwayele angani uyabo usungayidlela lo yonto encane uphinde futhi uyilalele yabo into engakusiza lekuthenini abantu bejwayeze kona ukudla kancane bese usuyabona ukuthi ebusuku mhlambe ulambile uphinde ubambe lo moya kancane futhi yes kungabasiza abantu bakithi lokho ekuthenini beconnect nomoya beconnect nomdali yes ngoba ukudla kakhulu kuyakulimaza nomulele futhi awukwazi ukuba nezibonakaliso eziqondile mawulele ngoba sokufana njengomuntu ozikhathe yena nemvelo. Cabanga ukuthi lokho kwempuphu abantu nokudla i-diet yokudla ukuthi kudliwa kanjani sebekutholile abantu bakithi. Ziningi izinto abayireplaceile ngoba nama fruit abasinikeze wona futhi amaningi abasinikeze wona asibuko kukhona isandla esinye ngisibonayo lana ngicela ukulokhuza ukuthi angangena. Okay siyabonga kakhulu babuduma. Yes hello yes kuyezwakala baba siyabonga. Mhlawumbe nje uku-add kulokhu ngifisa uku-add nje kulokhu kwendlela esidla ngayo. Kahle thina as abantu abansundu sasifeasta bese siyafasta. Ukufasta was part of our lifestyle yabo kwase kwahamba ondle beyikhanya ilanga base be-introduce lento ekuthiwa i-break fast okusho ukuthi baphula indlela yethu yokufasta. Sometimes even ngisho okhokho bethu babedla mhlawumbe kanye in 3 days or kanye in 2 days but kwase kwangena le system yokuthi no asiphazamise indlela abadla ngayo ngoba phela babe fast for most of the time. Lokho kokubasiza ukuthi babe strong ngokukamoya right. So into eyenzeka bathi mase beyifaka le breakfast kuhamba ke bafaka no lunch lapho yabo esikhundleni sokuthi thina sifast. So dithami-ke usulele ebusuku nani ukuthola ukuthi i-energy yakho is focusing ekutheni i-digest lokudla lokho osukufakile yabo instead of ukuthi ikwazi ukuthi isebenze kahle ngokukamoya. Okunye futhi okuba inkinga ukuthi umzimba uma ufasta okunika ithuba lokuthi ukwazi ukuthi ukhiphe
ama-worn out cells noma ama-cells angalungile noma udoto ongalungile, but uthole ukuthi uzofika udle ekuseni uthi umzimba usathatha ithuba lokuthi uyaklina, usufaka okunye ukudla emini, usufaka okunye ukudla ntambama. So nayo leyo ukuthi ba-introduce i-system yokuthi sidle kathathu noma singabe sa-faster as we used to be, kwashaya kakhulu nakamoya. Bengifisa nje ukunezelela nje lapho. Ngiyabonga kakhulu baba. Siyabonga kakhulu ukugcwalisa lapho nokunenezela noku-eda, ngiyabonga kakhulu. Uma ngigxila-ke kulokho okushoyo ukuthi baze basicontrola bona, basishayela umthetho ukuthi akube khona into ebizwa ngokuthiwa ukudla kwasekuseni, i-breakfast, okwasemini, okwantambama. Leyo nto babenzela ukwenza imali ngathi. So yingakho bebe-introducer lezi zinto ngoba manje abasacabangeli thina, basicabangela bona ngoba lesizwe isikhathi esiningi masifika lana sasikade sifikele ekuthenini vele basibuka njengethuluzi lokwenza imali, ukuthi thina empilweni yethu ukuhamba abanandaba nalokho. So ukwenza kwakho lokuthi bakushayele bona umthetho ekutheni kufanele udle ekuseni, isemini nantambama, kwakuyindlela ababeyenza bona ekutheni bakwazi ukuzenzela imali, kodwa bebesebenzisa bani? Besebenzisa thina, kodwa bese kunotha bona. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ukugcwalise mfowethu lokho nokuthi ukuchaza ukuthi okhokho bethu babekade bona bedla kanjani. Angani uyabona ukuthi okhokho bethu bedla emva kweinsuku bese beyadla ngoba bebewazi umzimba ukuthi uoperate kanjani. Ithini esalinyazwa kuphela, sanikwa imfundiso futhi engelona iqiniso ethini hayi make wadla kancane uzolokhuza, uzogula or uzozaca. Abantu abaningi banaleyo nkolelo ukuthi umedla kancane uzozaca. Ongelona iqiniso ngoba yonke into bayitwistile bayibeka upside down, benza sengathi ukuzimunga noma ukukhukhumala iyona mpilo, kanti ukwenda ukuthi ube wena njena ikona mpilo enomsoco leyo. Uma sewuzimukile kakhulu imithambo yomuntu iyavaleka ingakwazi ukuoperate kahle, gcina lapho sewuthola izifo. Ulinyazwa yini? Ingoba wena udla njalo. Angani yabo, but ke ababachazela abantu loyo nto, bona bakunikeza nje ekuthenini hayi uma kuukuthi udla kakhulu ku right, uma udla kancane uzozaca. No, I exist loyo nto. Yonke into sizwe sakithi uwena okufanele uzibambele mathupha wena ngomzimba wakho. Umzimba futhi usebenza kanje, uyake wenze lento ojwayeza yona wena. Uma ngase uthathe isinqumo njengamanje uthi no, mina sengifisa ukuthi njalo ngo12 ngidle u1 slice, ngize ngidle futhi nangakusasa omunye u1 slice, yazi ukuthi lokho umzimba wakho ungakwenza lokho. Kungaba nzima okwamanje ukuphuma kule system. Mhlambe ungathwala kanzima inyanga eyodwa, kuthi emva kwenyanga eyodwa ungabe usujwayela umzimba. Ungakhona ukuthi wena uyiphilele nje ngo1 slice njalo ngo12 udle u1 slice, umzimba ungajwayela loyo nto leyo osuyiqalile. So umzimba kahle kahle uwe ojwayezayo into ukuthi ufuna ukwenza kanje. Yebo. Kodwa ke bona ke abakufihla lokho, benza sengathithi umzimba kumele uwenze udle ekuseni nasemini nantambama, idle ekuseni nasemini nantambama. Ongelona iqiniso ngoba abakwazi ukusitshena iqiniso, ngoba if bengasitshena iqiniso bazoluza bona ngoba phela ama-capitalist lawa baya-capitalize ngathi benza imali. So mangase ke sitshenwe iqiniso sizoluza. Lapho ke thina siyashayeka njengesizwe ngoba siyalimala kwezakamoya nokugula futhi siyagula ngoba sengishilo ukuthi abantu bayazimuka nasemzimbeni. Uthole ukuthi sebengenwa izifo kalula ngenxa yokuthi bazimukile kakhulu, bakhuluphele. Angani uyabo, kodwa bona beyitshena ukuthi yona mpilo ngoba kufanele kube nje, kanti cha, akufanele ukuthi kube njalo, kuyalimaza umzimba. Angazi noma kusa right ngiqhubeke nokunye ngoba ngiyafisa ekuthenini sibheke zonke izinto abasibambe ngazo. Ngiyabonga ngisibona isandla okusho ukuthi ngisangaqhubeka. Bese siyabuya sizobheka enye into futhi eyingozi kakhulu. Uma kuukuthi nasi isandla siqhamuka lana, ngiyacela ukuthi ngimthathe ngingamshiyi naye. Ngizocela ukuthi angene, ngizoyicima imic ngala ngakumina, angene naye. Ngicela ukubuza, ngixolise nje ngifike late. Yebo. Ngixolise. Yebo. Ngicela ukubuza ngendaba
zokuthi njengoba ngizwa la uphathwa eLempuku mhlambe ke singanikezwa yini ukudla esingase ke sikwazi ukuthi sikudle ngale kwempuphu ake ngithi nje iloko nje bengifisa ukuthi ngikuzwe ngiyabonga. Okay, sabonga kakhulu baba. Ngizocela ukuthi ngithathe lithuba nginike uButhulane as well. Izophendula kanye kanye umbuzo. Yes, Mr. Mthethwa as well. Sanibona. Hayi nami bengifuna ukuzwa ukuthi ke uma ukuthi siyadla njengoba ngikhuluma ukuthi enasidle kanye ngosuku. Abanye bayakhona ukudla ngosuku. Emanzini ke wona ke senza kanjani ngawo sigcina siwaphuze isikhathi esingakanani noma siwajahe noma nawo siwanciphisa ukwaphuza uma ukuthi senza kanjalo senza. Ngiyabonga. Bonga ifethi. Okay, sabonga kakhulu. Sizocela ubaba uMabhida asivalele imicrophone. Ngizobe sekunika i-guest yethu ukuthi iphefumulo ngembuzo ebuziwe. Mr. Duma, the floor is yours baba. Ngiyabonga kakhulu ngembuzo. Umbuzo oqala okhulume ngokuthi iyiphi indlela esingaphunyuka ngayo la empuphweni. Ngabe kukhona yini okunye esingasebenzisa ukuze sikwazi ukuthi sigene lo wamsoco loyana. Uma kuukuthi ikhona indlela ongaqala phansi mhlambe umuntu otshalayo ngoba lento yokutshala kufanele ukuthi sizwe sakithi sijwayeze yona ngoba ukudla okunomsoco uyokuthola ngokuthi wena uzitshalele. Zikhona ke imbewu ziyatholakala ukhona futhi namabele uqale phansi ubuyele kulolwazi lwethu loludala uqale phansi uyitshalele wena uzenzele wena yonke into. Uma kuukuthi awenzanga lokho zikhona futhi nezinye indlela njengokuthi yona lempuphu lena uyidle kodwa wena ungadleli ukusutha ubambe nje lo moya ngoba sewufundisekile ngoba kusona sonke esoba namandla ekutheni sitshalele thina ngoba kodwa egcineni kosuku kuyasidinga lokuthi sigcine sitshalelile ngoba vele konke ukudla esikudlayo nabasinika kona ukudla okungekho right. So ukudla nje ukudla okunomsoco ukuthi uzenzele wena into uthola amabele uyilokhuzele uzenzele wena izinto. Ungabo ukuthi uyenzela ubuyele back ngamanye amazwi ekudleni kwethu kwasendulo lokwemvelo vele. Yebo iyona into engakusiza ke leyo. Kodwa uma kuukuthi kunzima futhi isebenzisa yona lempuphu kodwa musu ukudla kakhulu ngoba sewuyayazi ekuthenini inomngozi kephi. Ngoba phela besikade angithi sijabulele ukuthi thina siyasutha ujabule engasutha kanti manje siyayilimaza ngoba sewuyazi ke sekukwenza nje ukucontrola indlela odla ngayo sewubamba umoya futhi uzowubona umehluko omkhulu kakhulu. Iloko ebengakuthula kulo mbuzo. Bese sekuzoba umbuzo wamanzi ukuthi ngabe amanzi wona anjani. Amukelekile wona ukuthi singawaphuza. Udaba lamanzi ujulile kakhulu ngoba ngisho odokotela bayake bethi phuza ngazi amaglasi awu8 ngosuku okuyinto esidayisayo kakhulu njengesizwe ngoba amanzi esiwasebenzisayo ngokomthetho akufanele ngabe siyawasebenzisa. Amanzi kufanele ngabe siwasebenzise ekuwasheni hayi ekuphuzeni. Njengoba eke wachaza umhlonisha washo ukuthi lamanzi lawa bawafaka amakhemikhali ngoba lamanzi kusuke kuyilawa asuke iflashwa endlini encane nalabo usuke mhlambe mawukade ugeza izitshu ayahamba lawo manzi aphindele emuva bese beyawaklina kabusha. Mangase uhamba uye endaweni njengomngeni la klinwa khona amanzi mhlambe ungashawa uvalo ungaphindi waphuza amanzi. So lamanzi abasinikeza wona amanzi asuke sekliniwe lawa esefakwe ichlorine. Ichlorine ke inobungozi kakhulu yona kwi-third eye nakwela kamoya futhi bayivala i-third eye ichlorine lo poison abasuke bewufaka bethi bona bayawaklina lamanzi lawo. So lamanzi esiwaphuzayo nawo amanzi vele asigulisayo nasinikeza inkinga. Abantu abaningi amaphapha abangcolile baba nenkinga yezinso ngenxa yalamanzi lawa esiwaphuzayo. Yingakho ngike ngalinganisa ngathi lesizwe osibamba ngoba into bona mabeyenza bayayazi. Angani ngisikhulume ngempuphu abayidli bona impuphu kakhulu. Why bengayidli? Amanzi uma ubabhekisisa kahle lezizwe abawaphuzi lamanzi ompompi. Umlungu akawaphuza amanzi ompompi. Even ama-Indians akawaphuza amanzi ompompi. Ubafica bebamba iQna bephethe igubhu beyothenga lamanzi lawa athengwayo. Ngoba la manzi lawana athengwayo njengoba nihlezi niwabona ehamba lapha emshinini
baya-purifya ke bayawa-clean asuke ecleanwa la amanzi ekhishwa kubulawa wonke lo poison lona. So bayawathenga amanzi bona bawafake ey'gubhini baphuza amanzi aclean, kodwa thina abasitsheni lokho ngoba vele inhloso yabo kwakuzosilimaza ukuzolimaza thina ne-third eye yethu, kodwa basikhohlisa futhi basitshena ukuthi amanzi a-right ilawo mpompi kuze kuthiwe ba-clean. Lawa omfula emvelo basifundise ukuthini iwona amanzi anenkinga, angcolile, ayagulisa yonke. Kwakudlalwa ngathi amanzi anobungozi okuvaleni i-third eye nokugulisa yilawa ompompi ngoba la manzi bawaklina ngama-chemicals, and futhi ubufakazi balokho abawaphuzi nabo, ngeke bawaphuze ngoba bayawazi ukuthi angcolile, akuwona amanzi okuphuzwa. Ngizacabanga ukuthi-ke uphendulekile obekade buze ngamanzi. Igasket khona ophakamisayo. Yes, PL Chiliza, the floor is yours. Ngibingelele egroupini, ngiyabonga kakhulu ithuba. Ngiyabonga kakhulu nje bafethu into eniyenzayo obebalekile. Iyasiza ngenibongo ke yithina. Ngibonga abafanele abakhulu nathi. Inkulumo ikhuluma ngicela ukufakaza khona konke esikushilo kuyiqiniso. Kungathiwa ngiyanifakazela nje mina mawashaya u6 ake bengisadla. Kuyistory eside ke kona ukuthi ngaqala kanjani. Kodwa mawashaya u6 nje ngibe ngisadla. Amanzi ngayekiswa, amanzi omfula, amanzi ompompi ngayekiswa. Ngiye ngisiza amanzi emvula nawo mengiwathola wafaka ethangini ngisebenzisa i-activated charcoal ukuthi ukuze akwazi ukuphineka nelokhuzana ne-alarm ukuze akwazi ukuphineka bese ngiyawaphuza. So lokho nikushoyo kwamanzi nokudla, impupha ngisebenzisa i-millet, ngisazi kuthiwa i-millet kanjani, kodwa uphoko ngisebenzisa uphoko, ngiphinde ngisebenzise ilokhuzana amabele. Ngona into engisebenzisayo uphoko ngilithenge lapha ka-Dischem. Amabele atholakala ey'tolo kweseyimpuphu vele ukuthi ayabiza. Uphinde ngisebenzise namabele engasebenzisa etshwaleni. So konke le nikushoyo ngiyakwazi, ngisengaphuma empuphweni ngaphuma kweyiningi izinto lesi, kodwa ngikhishwa ngendlela ethize ngoba bengingazi ukuthi kwenzekalani empilweni yami. Ngazibona nje sathi nginokugula okukhona. Mawasha usiku ntambama nje sekuyaziwa mina ngeke ngisadla. Bakuthiwa u6 ngishayele ngikuphi, ngakuthiwa bengabe ekuseni ngingadlanga bese ngiphuza amanzi. So wonke lento nisho bafethu ayiqiniso, impilo engiyiphilayo okunye kwako le nikushoyo. Ngiyabonga. Hayi, sabonga kakhulu baba ukufakaza. Sabonga kakhulu. Bamabhida ke ngicela ungehlisela isandla nje lapho ngoba ngiyacabanga ukuthi isandla esidala. Mr. Duma, the floor is yours baba. Ngicela ukhanda over. Yebo. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga nje nokuthi ufakaze usukumo ukuthi wena waba nenkinga kwabantu abadala abakuyekisayo lezi zinto ngoba babazi ubungozi, unenhlanhla kakhulu, kuyinhlanhla lokho. Nathi-ke safundiswa kanjalo lonto, satshenwa abantu abadala ukuthi asenze kanje ngoba siyayilimaza kanje. So manje lolu lwazi makukhona nabanye abaphakamayo bekuveza lokho, siyajabula kakhulu ngoba baningi abantu abazofunda, ngoba abanye abantu aba-understand ukuthi kungani nenza lezi zinto nokujula kwalezi zinto ukuthi sihamba ibanga elingakanani. Ngakho ngiyabonga ukutheni usukume ukwazi ukuveza lokho ekutheni no, iyona mpilo nawe lento wayithola emoyeni ukuthi kufanele uyenze. Yebo kunjalo, lezi zinto lezi ziyasilimaza njengoba usibona siyisizwe singakhona ekuthenini sikhule kwelaka moya, sidlala bona ngazo zonke izinto ingoba vele basiblockile, basebenzisa kona ukudla lokho. Ngibonge kakhulu namabele. Ngicabanga ukuthi ubaba usezobambelela kukona-ke ekuthenini asale sesebenzisa wona, kodwa mina ngiyakuphasisa mayikhona indlela sizwe sakithi asitshaleleni izinto ngoba nazo lezi zinto ezinye esiyithengayo ukubona azikho 100% ngoba izinto zonke bazenza ngo shortcut. So indlela elula nokudla ukudla okuclean njengendlela zitshalele wena into bese uzenzele wena nje yonke into mayikhona indlela. Asike siqhubekeni futhi sibheke okunye ngoba lezi zinto lezi othola ukuthi labantu laba basibambe ngazo ukuzivala ekutheni singakhonekthi nemvelo.
ezinye bayisebenzisa daily, into esiyenza njalo singanaki. Angani yabo sikhuluma ngani ngokudla, sakhuluma ngamanzi. Bese zoba khona okunye-ke futhi abantu abangakunaki okujulile kakhulu nabasibambe ngakho. Noma singakutshena ukuthi yeka ukulokhuza ukudla ngalendlela le abayishilo, kodwa kuzofika ukushaya ukulimaze kona if usakusebenzisa ngalendlela lena abasho ngayo okuyi-Colgate. I-Colgate impela le ukuxubha yiyo abayisebenzisayo futhi ekuthenini besicontrole ngayo. Nayo futhi i-Colgate le yokuxubha inopoison kakhulu, inobuthi kakhulu mawusuku uyisebenzisa nayo. Bayifake ama-chemicals anobungozi. Yini na benze lokho? Inhloso yabo, iwo yabo labantu ekuthenini umuntu aqashuke ngokwakamoya. Ngoba thina umdali wayesidale saba ne-third eye okuyiso la kamoya. Umdali ubesidale thina sikwazi ukwenza izinto eziningi nokubona izinto bese abantu abajulile, so abakufuni lokho ekutheni sijule. Bafuna sibe abantu abazoblockeka nje singaconnect khona bezokwazi ukulokhu bedlala ngathi ke singaqaqeki ngokwakamoya. Ingakho namabandla kamoya mayifika bebengawafuni, bebefuna ukukunika lokho kwase Europe. Lamabandla kamoya hayi abawafuni wona ngoba bathini hayi awudemon, kanti bayazi ukuthi la mabandla lawana ayakhona ekuthenini akusize kwela kamoya. Ngilinganise njengeyoni, uma kuukuthi lakhi unenkinga emoyeni, mhlambe wachithekelwa abantwana, linganise nje ngokuchithekela abantwana khona abantu bezoyibona kahle lento. Ngeke ngithande ukuthi ngiyilinganise into eyoni lapha mawunenkinga bayakhona ekuthenini berawonde beshaya igubhu bese beyabamba ukuthi wena unengane eyachitheka, mhlambe inkingeni onazo unengane eyachitheka kanje kanje. Uthola ukuthi omunye mhlamba akabathola abantwana, mhlamba akanayo i-relationship right, uneyinkinga ekanje. Bayakhona ukuthi aqaqeke ngokwakamoya, angani uyabo. So bese yahamba akayokwenza lokho osekuphumile leso siprofethe leso, bese yaqaqeka kwela kamoya. Angani yambo lo muntu ukhanyiselekile, abawafuniki lamabandla kanjalo. So balwa konke okusemandleni ukuzivala i-third eye. Uma ngaseke kuukuthi babengazenzi lezi zinto usifakela opoison ekudleni, ungalivala ihlo la kamoya, besoba namandla ngoba ilona elalikwazi ukuthi sibone izinto ejulile, scommunicate nemvelo. So kwakufanele ukuthi besiblock khona bezosiblock kwela kamoya. Bengizama ukulinganisa ngokwa amabandla kamoya khona abantu bezoyibona kahle lento ukuthi why benza lokhu kungcola. Bayasiblock, abafuni isiconnect nemvelo nesidalwa, bafuna ngaso sonke isikhathi ekutheni sirulwe ibona, siphathwe ibona khona bezosifundisa lokho kwabo sikulahle kwethu, siyobe sesizwe sifile lapho ngoba sobe sesiqhelelene nemvelo. So ingakho ke kufanele beintroduce lezi zinto. So i-Colgate ke yona bayenzelani na? Basicontrola ngako ukudla. Mhlambe ukunaka ukuthi mawuqeda kuxubha uyakulambe kunaleyo nto eyenzakala emzimbeni yakho okulamba ubone ukuthi ingaze ngalamba. Ngisho noma ngakuthi ungadla manje usuthe, kodwa make waxubha kunaleyo nto oyizwayo emzimbeni wakho ukuthi ayingeke engathi ngilambile kodwa ngidlile ngisuthi. Yabo kunaleyo nto nje uma umuntu okwazi ukulalela umzimba, okwazi ukuyizwa. Yebo i-Colgate iyona ke abayisebenzisayo ekuthenini bakwazi futhi ekuthenini basiblock. Bayakulambisa ngayo, babuye futhi bazokuvala iso la kamoya. Nalo i-Colgate inesandla esikhulu futhi ekuvaleni iso la kamoya. So basebenzisa lezi zinto ezidaily ozenza njalo njengoba sengichazile. Omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi iphosi izokwenza njani, iyiphi mhlawumbe i-Colgate ekufanele sisebenzise. Into engcono ilesi skill lesamalahle, ukuthi mhlawumbe ugaya amalahle bese uyifakela itswayi bese sewuyaxubha, noma ngakuthiwa uyayisebenzisa le eyabo poison, ifake kancane bese usebenzisa kakhulu amalahle, uyafa lo poison wabo. Or kwenye inkathi uthenge yona ngqo le Colgate lena yamalahle, iyatholakala ku Clicks, ngicabanga ukuthi u40 iyona ke ngoba lama Colgate lawa ahlukene nawo, kodwa le ngisho yamalahle iyona right. Wonke lamanye amaningi awekho right. Imvama lesiwasebenzisayo sebenzisa ama Colgate asuke enopoison engekho right. Nakhona ezinye zendlela abayisebenzisayo ukusiblocker kwela kamoya i-Colgate. Sibuye futhi siqhubeke sikhulume nangama fruit esiwadlayo. Abagcinanga ngokuthi benze lento lena kulezi zinto esengibalile kuphela, even ama fruit esiwadlayo. Ama fruit amaningi uma ubhekisisa kahle ujula ngokomlando wethu wasendulo, uyafika ukuthola ukuthi uma usucomparisa manje uma umuntu onakisayo akasafani. Kungani? Yingoba lawa wethu ayekade enomsoco, lawabo akasenawo umsoco.
kungaba ama-veggie nayo yonke lento abasinikeza yona. Uyabona uma uyitshalela utamatisi wena uyakukhipha utamatisi abahlukene, uthole ukuthi utamatisi omunye uyimeli umathanda wawo, omunye urawundi kahle, omunye mncane, omunye mkhulu. Kufanele isizwe sakithi siyibuze ukuthi kungani labo tamatisi esibathengayo bebahle kangaka? Urawundi uyababona nje bahle bawurawundi balingana. Ikungani? Ingoba vele lento lena manje sebeyiprocessela bona ngendlela ejahayo yokuthini bekwazi ekutheni lokudla abakutshale ngama-chemicals, basebenzisa kakhulu ama-chemicals mabetshala. Kanti thina sasitshala ngokwemvelo. So ezinye zeindlela okufanele ukubambe ngawo lama-veggie wabo makusuke betshale ukuthi basebenzisani bona ama-chemicals kakhulu. Ingakho ngike ngakuphawula ngathi kungcono ukuthi ezinye zezinto uyijwayeze ukutshala. Yabo nje lokhu katamatisi kulula kabi, ungazenzela ingadi utshale uyidlela utamatisi ophuma emhlabathini onemvelo, ngoba lo wabo sekutamatisi la abawutshala ngani, abawutshala ngama-chemical. Bese nama-fruit futhi kunama-fruit wethu thina amadala abawaqeda basinikeza la wabo abawasha u-shortcut futhi njengobhanana. Abantu abaningi abazi ukuthi ubhanana wawunenhlamvu wawunenhlamvu ubhanana wasendulo. Ngicatha abantu asebekhule kakhulu ngokweminyaka bayakwazi lokho ukuthi ubhanana nje wakudala okade unenhlamvu, but uma ubhekisisa kahle ubhanana esesiwulokhuza esesudla manje ubona le kufanele kungathi kube khona inhlamvu, efanye ngabe kukhona inhlamvu lapha esenta, ubona kungekho lutho, ku-brown. Angani yabo akusewona ubhanana lo sesudla manje. Ubhanana wangampela kwakade kuyilo wasendulo lo wakade unenhlamvu, yabo. So lento yokuthi kutwiste ukudla kuyinto endala, nokuthi besebenze ukudla bekuswaphe ekutheni besinikeze ukudla okurong okuzosilimaza, ngoba babazi bona ukuthi yini abayenzayo kuthina, babazi ukuthi basilimaza kanjani, basibopha kanjani kwelaka moya, ngoba babazi ukuthi mabengakwenzi lokho sizoqaqeka sibe namandla kwalaka moya, siconnecte nemvelo njengoba kade bengafuni bona ekuthenini siconnecte nemvelo. So angazi noma mhlambe kukhona abafisa ukukubuza ngabashiyi kakhulu abantu sikwazi ukuthi siqhubeke nokunye. Mekhona mhlambe onombuzo. Mawuthi akekho futhi sikwazi ukuthi siqhubeke sichaze nokunye. Hayi makusaclear ke kungcono asibonke kakhulu sithokoze. Uma siqhubeka futhi sijula sibheka enye into ekwazi ukubhlocka ngokwakamoya, kuyake fuye kuhambe bese sekuzoba khona into esingayinaki eyingozi kakhulu, ushukela. Ushukela sizwe sakithi asugadeni ushukela. Ushukela unobungozi kakhulu, unomngozi kumuntu omdala, kunobungozi einganeni. Izifo eziningi esinazo ushukela unesandla, amafutha anesandla. Ushukela ke wona uma sithi siyawubheka, ushukela ke yiwo futhi okwaziyo ukuthi usibhlocke, usingcolise umzimba wethu. Njengoba siphila thina, umdali wayekade sidale kanjena, sifike sibe nemizimba yakamoya emibili. Angani lo mzimba lwesinawo igobhozi, kunemzimba owumoya umuntu. Lo muntu uma eseshonile ukubona emakhazeni mehamba eyolanda khulunywa nehlahla, kusuke kukhulunywa nomoya wakhe, kusuke kuyena kodwa kukhulunywa ngalo muntu owumoya. Abantu abaningi ke abakwazi lokho ukuthi kunesinye isidalwa futhi esigada lo wamzimba loyana, ngoba lo wamzimba loyana owumoya lo wakho osuke ekukhulunywa nawo lapha mawusuke ulandwe emakhazeni mawushonile, uwiki kakhulu lo wamzimba. Kunesinye isidalwa futhi esigada lo sidalwa lesi okuyiwona lo mzimba osukula. Ingakho lo mzimba utshenwa sesiyahamba manje imani manje ukuthi nokuthi ngoba lo mzimba loyana uwiki kakhulu, fanele kusebenze omunye umzimba owuNkulunkulu. Ingakho ke kuthiwe thina siyithempeli likaNkulunkulu. Lesidalwa lesi esiphila kuwena, lesi esithi uma uzokwenza into embi bese kusho khona qala ungayenzi lento, kube khona esinye sothi yenze leyo nto, yabo. Ileso sidalwa leso yise siguidayo. Yes, lo mzimba loyo ubizwa ngokuthiwani, ngoba seyisibizwe ngokuthi umuntu umfanekiso kaNkulunkulu, umzimba uyithempeli likaNkulunkulu. Sekukhulunywa ngalesa sidalwa kuyiqiniso, njengoba siphila naso lesa sidalwa ngaphakathi kuthina. Sibucayike lesa sidalwa lesiyana, ngoba make sahlehla kuwe siyalokhuza asikwazi ukuguide. So impi yabo futhi enkulu bebesazi ukuthi thina singobani. Thina azizazi ukuthi singobani.
Abantu abaningi bazokuthi nje umuntu hayi uyigadelwe ufike kubo yena nalesi sidalwa lesi esinyade ngisisho kanti cha zintathu idalwa esiphila ngazo uwena mzimba bese sekuzoba umoya oqala nowesibili lo wesibili iwona okuconnectisa nemvelo iwona okugayidayo make kwahlehla wona kuwena ke kuphele ngawe so naku ushukela usebenza kanje ngoba bengifuna uqala lapha bese ngaba ngizochaza ushukela umzimba uyawungcolisa ukwakhela ini inyongo igazi lingcole lesidalwa lesi ke siyaphila kuwe ngaphakathi once umzimba wakho wangcola asikwazi ukuconnecta nawe awukwazi ukuconnecta naso awukwazi ukuconnecta nemvelo nomulele ebusuku ngoba thina ama message amaningi siyawathola ebusuku kodwa uma umzimba wakho ungcolile awukwazi ukuconnecta naso siwathola ngani ama message siwathola ngamaphupho umzimba wakho make wangcola uyake lisasidalwa lesasiyaqhela kuwena ngoba umzimba wakho ungcolile asikwazi ukuconnecta nawe ngamaphupho nemndeni yakini futhi eminye ayikwazi ekuthenini iconnecte nawe ngamaphupho so uyablockeka ekuboneni izinto yingakho uma umuntu ephupha kabi ubuzwa igama elilodwa hayi inyongo khipha inyongo ukusho ukuthi umzimba wakho ungcolile ingakho kuthiwa akakhipha inyongo ngempela uyikhipha inyongo awuqala umzimba wakho operate kahle angani uyabo ngale nkathi unenyongo uphupha kaphi amaphupha amabi yini umzimba wakho ungcolile so ushukela ukusifakela ushukela nokudla kakhulu ushukela nokuthi sudla ushukela kuyasiblocker kuyasilimaza futhi kwela kamoya basuke bezama ukungcolisa lesasidalwa lesiyana basuke bengafuni ukuthini siconnecte nomoya nemvelo futhi besicolonizer kwela kamoya kodwa besebenzisana ushukela angani thina sazi sidlela ushukela nje nezifo ke futhi bake ziguliseke usifo sikashukela udala ukudla ushukela kakhulu so noshukela futhi ezinye zezinto ekufanele sigade ngokomthetho masikhuluma iqiniso ushukela kufanele uma unamandla okuyeka uvela uyeke ungawudli ngisho itiye makade uphuza itiye ufawula uvela uliyeke okungcono uthole uju uphuze ushukela or usebenzise uju esikhundleni sikashukela yiloko kusizayo mawuzoyiphuzela itiye nje kakhulu ilona ke lilimaze kakhulu abantu itiye eliyingozi nokho ngoba lihamba necaffeine itiye mangikhuluma ngecaffeine ngikhuluma ngedrug masikhuluma ngetiye sikhuluma ngedrug uma uphuza itiye awufani nje angeke uyihlukanise nomuntu o-addicted ilento lena ama drug ngoba netiye hamba uliphuze bese usoloko ulifuna njalo uliphuza njalo ingobani ingoba itiye ikakhulu ama tea bag bawafake upoison lo poison lona okuyiwona owenze ekuthenini ulihalele njalo awumajineke njengoba uhalela itiye njalo uliphuze ekseni omunye uliphuze ekseni athi medla aphinda aphuze itiye awumajine lo shukela ufaka emzimbeni wakho ukuthi ungcolisa kangakanani umzimba wakho igazi lakho lingcola kangakanani angani uyabo so itiye ke ezinye zezinto abasinikeze zona noshukela ekuthenini usiblock kwela kamoya ungcolisa umzimba khona singeke sikwazi ukuconnecta nemvelo cabanga ukuthi bayibona abalaleli lento engizama ukuyichaza ukuthi ushukela ubungozi bawo kukephi ukukhatha kephi ushukela yebo bangcolisa umzimba wakho khona ungeke ukwazi ukubona izinto eziqamile nasebusuku yebo njengoba kade ngilinganisa nomuntu onenyongo ukuthi uphupha kabi uze kuthiwe ekhipha inyongo akhipha inyongo clean umzimba abe right so engizama ukukusho ngaso sonke isikhathi umzimba wakho kufanele uhlezi uhlanzekile kufanele ube umuntu okhipha inyongo kufanele ube umuntu ogabhayo ube umuntu ochathayo ukuchatha kunempilo ngaso sonke isikhathi ukuwasha umzimba wakho uhlezi uflex umzimba womuntu kubalekile uhlezi uflex ngaso sonke isikhathi uyakhona ke lapho ukuconnecta nemvelo nalisa sidalwa lesiyana sebenza kalula kuwena kodwa if ukuthi awunjalo lesa sidalwa siyahluleka ukusebenza kuwena kalula nezibonaliso zakho ziyangcola ngoba umuntu uyithempeli likaMdali walesa sidalwa lesiyana yebo yiso ke esiphethe impilo yomuntu zibambisene ke lezi idalwa mhlambe siyichaza ngelinye ilanga ngoba sezizonke ziba ungaki ezakini ezu6 imndeni yakini umuntu njengoba uhamba nemndeni yakubo ewu6 emgadile bese sekuzoba nalesi sidalwa lesidalwa akilesi esibizwa ngoNkulunkulu bese sekuzoba ke idalwa ezimele imindeni yakini yonke lemndeni
qala ngalena kini bese sekuzoba ilaphana kakhulu kwakho kagogo wakho nangalena. So isisekelo somuntu ke sinjalo. So lezi idalwa ziyasebenzisana kodwa lesiyane esiuNkulunkulu su-operator ey'ntweni ey'ningi mayike kwahlehla sona uyakube nenkinga kakhulu. Imvama uyagcina sowuba ney'nkinga ey'ningi kanti uyishayelwa nje into eyodwa ukuthi wena umzimba wakho ungcolile ungakhoni ukukhonektha nalezi idalwa zonke ngoba nazo zonke ayikhoni ukukhonektha nawe ngendlela uma umzimba wakho ungcolile. Yebo. Angazi noma mhlawumbe ukhona umbuzo ngiqhubeke ngoba ngifuna ukushiya kakhulu Okay, siyabonga. Ngiyacela ukuthi ungene mfowethu. Okay, sabonga babuduma. No, ngifisa ukunezelela kule yashukela. Ukuthi uveze indaba ebalekile ukuthi uyabhlokha kwamoya uphinde futhi ube nezifo eziningi oyidalayo kuwena. Okunye mhlawumbe kumele sikuqaphele ngoshukela njengoba ukuvezile baba ukuthi kahle kahle mikhona indlela ungawuyeka. Okunye kumele ukuthi sikuqaphele ukuthi ushukela bawufaka lento ekuthiwa i-addictive chemical. Okusho ukuthi kunezinto ezinoshukela ezinale chemical eyenza ukuthi ube addicted. Once wa addicted uzolokhu ifuna njalo into onoshukela kanti iyakulimaza esimeni sakho sakamoya noma kwisidalwa lesamoya sikugadile. So ngizama ukushare iscreen la khona ngizokhombisa ilist yezinto ezilontuzo ezinoshukela ezine-addictive chemical esezingeni eliphezulu. So ngicela ningibekezelela nje la ngifisa ukusharisha iscreen. Ngicela ukubuza nasibona iscreen. Okay, siyavela. Okay, ake siye kuyona ke. Siyavela impela. Right. Nazi ke lezi zinto lezi zivezwe as izinto ezine high addictive chemical. Right, number 1 ipizza but ifuna ukugxila kulezi zashukela uchocolate. Right, now njengoba unoshukela omningi at the same time une chemical ukuthi ube addicted ukona. Right, ama cookies amakhekhe lawo anoshukela omningi now at the same time ane chemical ukuthi ube addicted. Ice cream, right, kuqhubeke amasoda lama drink esiwaphuzayo yinenye ikhekhe. Right, kuqhubeke nje kanjalo. So izinto eziningi ezinoshukela nalezi ezinye ezinama-fats zinama-addictive chemicals kanti futhi at the same time ziyakublokha kwamoya kanti futhi at the same time ziyakugulisa. Bengifisa ukuveza nje lokho nje. Ngicela ukubonga kakhulu. Ngicela ukuthi uqhubeke Mr Duma. The floor is yours. Bengifisa ukuveza nje lokho kuphela. Siyabonga mhlonishwa. Ngiyabonga mfowethu ukuthi nje unabe nokuthi uveze. Ngiyabonga kakhulu. Yebo kunjalo kunjengoba usewushilo ukuthi izinto lezi ziyasilimaza loze ezinoshukela omningi. Kufanele sizame ukuthi siyigweme. Ngiyabonga kakhulu. Asike siqhubeke sibheke okunye ngoba kunezinto njengoba sengichazile ngisadila nje nezinto mina ezizenza njalo eziwusiko impilo lwethu. Kukhona okunyeke futhi engifisa ukukuthatha okuyini okuyi-TV umabona kude. Umabona kude ezinye zezinto futhi ezisiqhelisayo nemvelo neziwucolonizayo umqondo wethu ekutheni unga-operate ngendlela ekufanele ngabe u-operator ngayo. i-TV na iyingozi kakhulu sizwe sakithi. Imedia nje ngizofaka i-TV ngifake i-radio inkundla zokuxhumana kakhulu umuntu ohlezi ehleli kakhulu efonini ebuka izinto eziningi. Imedia yakhona ekuthenini ikhathe kwi-universe nasesidalweni lesade ngikhuluma ngaso okuyisona sona esisiphethe nokuyisona ekufanele sinikeze ama message nokuyisona ekufanele sigade noma ulele ebusuku uyakhatheka ayikwazi ukuthi lezi idalwa lezi ziconnecte nawe. Omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi i-TV kanjani manje wavela wasidida i-TV nani isiyenzeni i-TV inkosi yami ngoba phela ukuyibukela into uma sibhekisisa kahle i-TV na iyi-mind control bebe yakhele ekuthenini sikwazi ukuthi siphike nayo kakhulu ukusiprograma thina ekuthenini ukusiprograma ekuthenini thina siphuphe ini yini okufanele uyiphuphe mawulele ebusuku. Ibona abakushayela umthetho besebenzisa ini i-TV. Okay, angilinganise khona bezoyibona lento. Mhlawumbe uyakubona makade ubuka imovie
enelento lena esabisayo uthi mulele ebusuku umqondo wakho awukhoni ukufocusa elokhuzeni ekulaleni nje lokwemvelo uyakubambe leyanto kakhulu ade uyibuka lapha ku TV ugcina nawe usewusaba usewuthuka or usuyiphupha lento ebusuku angani uyabona ukuthi ubambezele kangakanani fanele ngabe kunama message afikayo kuwena kukhulunywa nawe kodwa manje umqondo wakho usabambelele lapha yana kulento kade uyibuka ku TV bengifuna ukulinganisa ngento esabisayo khona bezosheshe beyibone akuyona ke into esabisayo kuphela ekwazi ukubamba umqondo wakho nezinto oyibukayo ku TV istory yonke into oyibukayo lapha ku TV iyakhona ekutheni nihlale la emqondweni wakho ungakwazi ukuconcentrate ngokwakha moya ngoba umqondo uyakufane nomdali kumuntu umqondo ubaluleke kakhulu uma ngitshena abantu imfihlo uma kuukuthi unenkinga mhlambe ethile or mhlawumbe uxabene nomuntu uma usulele ebusuku uthole ukuthi lapho lo muntu loyo uyalokhuza uyaxaba umphupho enxabana naye yini eyenzakalayo lapho usuke kusenseka leyanto kade yenzeka lapha yana emini bese kuqhamuka mhlamba amakhehla athile afika kutshena ukuthi hey yazi ukuthini lo muntu le kanje unikezwe mhlambe ngaye or mhlamba omunye uyambona lo muntu ukuthi niqabene naye mhlamba uzokwenza into ebusungu uyaplanela mhlamba ukwenzakalisa or uhambela indawo engekho right uyathayimise ebusuku uyambona yabo ukuthi hawu lo ungihambela ngoba ade niqaba angani yabo ukuthi umqondo usebenza kanjani engizama ukuvesa umqondo uyakwazi ukuthwebula into mawususulele ebusuku imndeni yakini isebenza ngomqondo ngezinto ezisemqondweni wakho ikwazi ukuthi ikulekelele okusho ukuthi uma ubeke emqondweni wakho izinto ezipositive imndeni yakini iyakhona ekuthenini isondele kuwena ngoba wena usondela ngokwemvelo ikusize mangase manje kube khona into ekuhluphayo uyicabange kakhulu uyibeke emqondweni kakhulu isikhathi eside uyoyibona lento ngoba usuyiphupha usukhanyiselwa yona ngobani ubeke lo yonto leyo emqondweni isikhathi eside uyabo so abantu abangasekho nesidalwa sisebenza kakhulu ngomqondo umqondo iwona obalekile kakhulu uma kuukuthi wena ubusy ne-TV nezinto ezibukayo uyacolonizeka umqondo wakho awukwazi ukuoperate ngendlela ngoba wena emqondweni wakho okusho ukuthi ubeke lezi zinto ezibuka ku TV engelona iqiniso sizwe sakithi uma ubuka istory namhlanje kusasa ubuka istory esodwa kusalokhu ubuka into eyodwa nje nangakusasa uyibukela ngo8 ubuka uzalo umqondo wakho ubambelele ozalweni engazi kuzokwenzakalani ke ngakusasa hayi lona yabo lezi stories ziyakubamba umqondo wakho okusho ukuthi wena bakubophile kunesigaba ongeke ukwazi ukufinyelela kusona kwela kamoya kodwa mangase uyeke iTV mhlawumbe ube umuntu oyisondezayo mhlawumbe nemvelo umulalela mhlawumbe imisindo kakhulu yemvelo yabo ube umuntu ohlala wedwa yabo kuningi ubeke izinto ezipositive emqondweni wakho kuningi ongakufunda miningi ama message angaqhamuka kuwena ngoba wena ubeka izinto ezipositive yabo neziyiqiniso imndeni yakini izokusiza kodwa manje ubeke izithombe emqondweni wakho zamasposiso ubuka imovie abantu bayadubulana beqa imoto bawela into oyaziyo na ukuthi lento lena ayikazi iziyenzeke kodwa uyayibuka uthi entertainment awazi wena ngoba basitsheni lezi zinto benza ngamabomu awazi ukuthi lento uyayicolonizer ilimaza umqondo wakho ngoba manje ubeke emqondweni wakho into engekho ningakazi yabakhona imndeni yakini ikuphi ezokusiza ngayo kulento lena oyibukayo engabe wena ubeka izinto ezipositive izinto ezokuphumelelisa izinto ezoya phambili yonke into oyifunayo ngempilo yakho mhlawumbe uneyinkinga yini mina ngingaphumeleli yini kunjena ngifisa ukwazi uma ubeke lezo zinto kakhulu emqondweni wakho wagxila kuzona imndeni izokwazi ukuthi kumithe halfway kodwa uma uzobeka istory yonke lento engekho ngeke ikwazi ukukusiza imndeni wake uyohlala nje naloyo nto leyo uzuhambe emhlabeni yini awuyiniki isikhathi sokuba wedwa ube nje imvelo ubeke izinto ezipositive ubuyele entweni empilweni eyiqiniso usebenzisa kakhulu impilo yamasposiso okuyimpilo ye-TV oyibukayo ubuka into engekho lapha ku-TV so i-TV na ke bayisebenzisa kakhulu ukucontrola imiqondo yes imedia iyakwazi i-TV na ukukwakhela into engekho kube sengathi khona iTV ngakwenzela umuntu kuthiwa umuntu unecala lokuthi kanti akanalo icala lokuthi imbhixe ngobende inyama engayidlanga
uze nikubeke nawe ngoba nibuka kwimedia lento anganiphela imedia hayi iphumile lento ey'ndabeni kuwukuthi nokuthi uyibeke yona nize nimzonda umuntu ukuthi lento wayenza kanti akazange azayenza yini i-TV. So i-TV yi-mind control, yiyo eyasetshenziswa abantu abasicolonizer ekuthenini bekwazi ukusikhontrola ngayo ngokomqondo, isenza singakhonekthi nemvelo bese sikholwa lento abafuna yona ukuthi efunwa yibona ekuthenini sikholelwe kuyona, hayi le eyiqiniso bakufaka bona bakukhontrola wena ukholwa yilokho nako okuyiqiniso nako kwamanga. Hayi ayisebenzi kanjalo impilo sizwe sakithi. Uma usufuna ukubuyela eqinisweni nokubona izinto eziyiqiniso, loyo nto uyibeka emqondweni wakho bese uhlala kwimvelo. Kwenye inkathi nje uyikhulumele wedwa muthanda, hayi lento ukuthi udidwa yilo uyibeke emqondweni uzoyibona uzoyithola impendulo yaloyo nto, hayi ukubeka izinto oyithatha kuma media oyithatha lapha yana kwi-TV na ezinye vele eyingekho. So bayisebenzisa i-TV na ekusicolonizeni. Ngicabanga ukuthi abantu bakithi bayibona lento engizama ukuyichaza ukuthi iyini lokwe-TV. Ngicabanga ukuthi bayakuzwa mawukuthi mhlambe kukhona okuyimbuzo ngingathandi ukuhamba nje one way, ngiyaye ngidedele nje ithuba makhona ofuna ukubuza. Maye khona ngiyocela ukuthi angene, kodwa maye ngekho siyophinde siqhubeke futhi. Njengoba sazi ukuthi vele yonke into esiyenzayo ila ebusweni bethu isithaset asizibuzi thina ukuthi ngoba yini u-TV mawuphelele usho ukuthi tell a vision. So vele inhloso yabo ukwenza lo tell a vision wabo yilo uDuma awushoyo ukuthi bayakutshela ukuthi imuphi umbono okufanele ube nawo wena, hayi ukuthi ube nombono wakho. Angithi thina sixhumana nabantu abadala through ama-visions, angithi through izibonakaliso. So uma bona sebekutshelile ukuthi buka le TV, lento ozoyibuka TV kuzothi ngalesikhathi usayiregister engqondweni yakho ukuthi ukwazi ukwenza okwakho. Abantu bakhe isidalwa sakho uDuma lesakhuluma ngaso sakamoya mase sifuna ukukutshela sikuvezela ama-visions, ngeke salithola ithuba ngoba wena uzobubukeni le television oyibukayo iyona ezo-occupy ispace sesidalwa sakho lesepha sikutshele si-communicate naso. Uma wenza njalo uyasixosha isidalwa sakho, which is why kuyingakho uma senza imisebenzi yindaba singayilaleli iradio singazibuka ama-TV makwezulu sethwacishani zonke lezinto. Enye izindlela yokukhombisa leyo ukuthi usuke ubiza abantu abadala uzobenzela umsebenzi. So uma ubenzela umsebenzi bazohlala kanjani kunalento lela le TV yakho. So ngiyavuma, ngiyabonga. Okay, sabonga kakhulu baba uMnyando okunezelele. Yazi uthe ukukhumbula umukhuluma ngakhumbula naleyo ukuthi even ngisho ekhaya kwakuthi mekukhona umuntu odlulile emhlabeni kuthiwa ningayibuka i-TV eneredio ningayivuli. Sabonga kakhulu ngombono. Ngizocela ukuthi ngihand over kuba Duma unless mekukhona mhlawumbe usanombuzo but hayi angisibone esinye isandla. Baba Duma, the floor is yours baba. Ngiyabonga, angibonge kakhulu nokugcwalisa nje ukuthi lokho esikushoyo kwamaqiniso kuye kube mnandi if ukuthi kukhona noqhamukayo akusekele lokuthi hayi ngampela kunjalo. Sidluleke sibheke futhi enye into abasikhathe ngayo kwi-universe ebalekile kakhulu. Uke wayithinta umhlonishwa umfowethu lapha mayingena wayithi ukuyikha phezulu ekhuluma ngokukonnecta kwethu nomhlabathi. Yenye into leyo abasikhathe ngayo futhi indaba yecathulo, icathulo lesi esiyithandayo. Icathulo kahle kahle zihamba neagenda. Bayasikhatha kwi-universe ngoba thina sisahamba ngenyawo, okhokho bethu besahamba ngenyawo bengasifaki isicathulo. Babekwazi ukukonnecta nomhlabathi njengoba umfethu echazile wathi thina sinemela nini. Ngakho ukuhamba ngenyawo kuyakhona ukuthi uchargeke. Yebo, ngiyaye ngichazeke njalo lokho ukuthi ila ngaphansi umuntu unama chakras enyaweni. Kunemkenke khona la ngaphansi uma uhamba ngenyawo uthinta umhlabathi, ngakho le kune energy oyilanda emhlabathini engena ngale yomkenke bese iyakucharge ngaphakathi njengomuntu wemvelo.
so ngokwasemoyeni uba namandla uyachajeka so ukuhlala ushiya icathulo noma uhlele egcekeni uyihlalele nje lokhuzeni egcekeni ungayifaki icathulo uyihambele ngenyawo kuyasiza kakhulu lokho ukwazi ukukonnecta nemvelo kwenye inkathi futhi uyihlalele nje phansi ubeke inyawo like sakumeditator ubekele inyawo zakho uconnect nje nemvelo yabo sona ke icathulo ezinye zezinto abayisebenzisile ekusikhatheni futhi neuniverse kunamandla esifanele siwalande lapha emhlabathini asisawatholi lamandla avinjwe yini avinjwe yicathulo neinwele futhi ngokomthetho inwele akufanele ngabe inwele siyayigunda thina sizwe esinsundu ngokomlando waseAfrika inwele zasikade ingagundwa ngoba inwele nazo futhi ziyi-aerial ezixhumanisayo nabantu abangasekho nemoya zixhumanisa futhi nomkhathi nemvelo inwele yingakho abantu bakamoya imvama izangoma inyanga bayake beyishiya inwele izangoma zenza kakhulu ama dreadlocks ngoba ayazi ukuthi inwele ziyi-aerial ezixhumanisa nemvelo nomkhathi nezidalwa zixhumanisa nomoya unkana inwele yebo yingakho uma uzohamba endaweni enomoya omubi ngaphambili uze ungakafiki lapho uze kushaqwa inwele ibophana uthi uyasondela hayibo kwabophana inwele bese uyajika uyabaleka utshenwe yini ukuthi lapha kunento embi utshenwe yinwele angani uyabona ukuthi lesi sidalwe engikhuluma ngaso ukuthi siyakwazi ukukuthayimisa ezintweni uma kuukuthi usesimeni nawe uyimvelo kodwa uma usungasekho kwimvelo siyakuyekelela ezintweni sokuthi abantu sebehlezi beba nezinkinga ingoba lesasidalwa lesiyana asabambethe asekho vele asikho activated ngobani bona sebehamba ngalendlela yabezizwe ezizosikhatha ngoba bebesazi ekuthenini singoba neinwele ke ngokunjalo ke sibambe elikhulu iqhaze ukuthayimiseni siyakconnectisa nomkhathi nabantu abangasekho nemvelo yonkana so neinwele futhi kubalekile ukuyishiya ukuhamba ngeenyawo kubalekile futhi ukuhamba ngeenyawo ezinye zezinto ezibalekile ekuthenini leso sizenze uma siqhubeka futhi le ngizongena kuyona manje ithanda ukuthi ukujula kancane ngizokwehlisa nezwi mama ngikhuluma ukugeza indlela esigeza ngayo iningi labantu abaqondi ukugeza ukuthi ihambe ibanga elingakanani kwela kamoya uma usukugeza usukuyihlambulula uhlambulula umzimba wakho usukuzingcwelisa ekuthenini ube clean kunephutha ke silenzayo masigeza siyake sisebenzise abantu abaningi besilisa mhlambe nabo ngalena kodwa angiboni kodwa abantu abaningi abakhona emhlabeni ngaba ukubupha ubulili bayeke besebenzisa ithawula elilodwa kuyingozi kakhulu lokho sizwisa kithi ukugeza usebenzise ithawula elilodwa kulesi sidalwa lesengishoyo ukuthi naso siyagada ngoba lesasidalwa siclean kakhulu yabona ngale nkathi usebenzisa ithawula ugeza ngalo mhlambe uzogeza umzimba wonke lelo thawula lolo kusiyafana nokuthi lelo alisahlambulukile once ithawula lasuka ngala enkabeni laya ngenzansi wageza lamaphatha ngenzansi lelo thawula olisebenzisayo alisahlanzekile alisahlambulukile ngokwakamoya kodwa kufanele ube nethawula langaphezulu nelangenzansi okusho ukuthi ithawula elinye lizomela lona ekutheni ligeza qala mhlambe ekhanda kufika lana eswini elinye lizoqala ngala bese liyehla ugeze lamaphathi ke lawa ashisayo amaphathi ashisayo ayagezwa wonke sizwisa kithi uba nesineke njengama Muslim yabona ama Muslim ngendlela ageza ngakhona nangendlela masuke eyendlini encane ayakunakisisa lokho kodwa thina ngoba sifundisekile kwela kamoya ngokuyingcwelisa ukuxhumana nesidalwa siyake siwahleke hayi basebenzisa indwangu hayi sikwenza ijoke baningi abantu engibabone lonto beyenza ijoke kanti abazi ukuthi kwela kamoya ihamba ibanga elingakanani lesi sidalwa lesi engishilo ngathi singcwele kakhulu esingibathayo siyazwela kakhulu ngakho kufanele uhlezi uhlambulukile ngoba siyangimbatha sisebenzisana nalomzimba wakho lo umunye ngale nkathi wena ungcolile kufana nokuthi kungcolele wamzimba wakho lo wakamoya asikwazi ukunamathela kuwena ingakho kubalekile ukugeza ugeze futhi ngendlela okuyiyona yona uwahlukanisa amathawula ube nelaphezulu bese uqala uyageza konke umzimba futhi ungashiyi indawo
wehle ugeze usebenzisa amathawula amabili kubalekile futhi lokho ihamba ibanga elideke leyo kugeza kodwa ngizoyibamba lapho ngoba vele nalendlela esigeza ngakhona ayisesiyo nalamanzi esiwasebenzisayo akuwona kodwa ke akusenani okungcono uma ugade lokho ke ngoba kahle kahle siza abantu ababegeza emfuleni ya kodwa ke sesingakuyeka ke lokho kodwa muyibambe ekuhlukaniseni amathawula hawo buqedileke lapho abe mabili ozolisebenzisa liqala phezulu lifike ngala elinye ebe2 lingabi ithawula 1 ngoba uyasicindezela lesasidalwa lesiyana ifuku ukuthi wena usebenzisa ithawula elilodwa leli thawula leli la ngenzansi alikwazi ukubuya uzogeza ngalo ngaphezulu ngoba lisuke selingasahlambulukile. Ngiyafisa futhi ukuthi ngibambe mhlambe makukhona umbuzo futhi aphinde futhi angene mawukuthi ukhona umbuzo khona mawukuthi awukho mhlambe ke sesizoqhubeka. Okay. Hayi mengithi ngiyabheka babuduma ngathi asikho isandla esiphakamile. But mina nginawo umbuzo kodwa futhi kuthi angugodle. Okay nase isandla sivela. Nangu baba umthethwa evela. Ake nginike ni platform. Baba umthethwa, the floor is yours baba. Yebo, bengisafuna ukubuza futhi kumakhona indaba yokugeza njalo ngendaba yeyinwele ukuthi njengabanye la lezi zinto esizigcobisayo zomngozi kanjani nazo vele mazi ukuthi siyagezayo zona esizigcobisayo azinabo nomngozi noma inabo ubuthi mhlambe noma ezingenza ukuthi sikwazi ukuhlukanisa naleso sithunywa leso noma naleso naleyo muntu okufanele siconnecte naye. Lokho bengifuna ukukuza. Okay sabonga kakhulu baba umthethwa ungasehlisa isandla ngifuna ukucheck ukuthi khona umunye ophakamisayo yes PL Chiliza the floor is yours. Yebo ngicela ukubuza imani bengalikhulumi ngicela ukubuza ngeke kuthiwa lesidalwa enisibalulayo asondele kuwena uma ulala unqunu noma uzolala udiniwe ngeke kusho angazi uma kuyiqiniso ngiyacela mina nalo ulwazi ngicobelele ngalapho. Okay hayi sabonga kakhulu baba ngombuzo omuhle sabonga kakhulu ngicela ukucheck ukuthi ukhona mhlawumbe omunye futhi onombuzo Mr. Chiliza ngicela ungehlisela isandla sakho nje usuthola ithuba before ngidlulisa intambo kubabuduma ngabe ukhona mhlawumbe omunye nombuzo. Okay engathi akekho ngicela uku-add nami umbuzo lapho ukuthi ukugeza ngamanzi ashisayo kona ngabe kukhona la kuphazamisa khona esweni lomoya. Ngiyabonga ngicela ukuthi ngikunike ifloor Mr. Duma khona isandla siphakamayo. Yes Mr. Chiliza. Ngikhohle ukubuza lokho kusorisha indishi ukuthi indishi yokugezela khona ubaluleke kangakanani ukuthi ube nendishi yakho ukugezela nokuthi mhlawumbe kuyabagezela kobhavu mhlawumbe mangasengiqile la lapho nisichazele nangakhona. Yabonga. Okay ayisabonga kakhulu Mr. Chiliza sabonga kakhulu. Ngicela ukuthi ngithathe intambo nginike ubabuduma babuduma the floor is yours baba. Ngiyabonga kakhulu ngembuzo esivelile. Ngizoqala ngalo ukuqala nje lo wekhanda ukuthi ngabe la ekhandeni ezintweni esizikhathayo ngabe azinawo yini umphumela ekuthenini siphazamiseke exhumaneni nemvelo izinto esizikhathayo zinawo umthelela kodwa hayi zonke kodwa zona zinawo. Njengani njengokudaya inwele uyibona ukuthi mhlambe sezimhlophe bese usuyayidaya kuyawulimaza lo kukulimaze lokho ngoba unwele nonwele makuthiwa siyajula ngale yeinwele lunembobo luyaphefumula unwele nonwele lunembobo lezo imbobo izona ezisebenzayo ekuconnectiseni nomkhathi. Unwele nje nonwele olulodwa lunembobo liyaphefumula inwele ziyaphefumula mawukuze kusho njalo ukuthi inwele ziyaphefumula yebo ke ziphefumula ngaleyo mbobo leyo ngale nkathi inwele uyishisa okusho ukuthi wena uyayiblocker leya mbobo iyavaleka liyana awubusakwazi kutheni ziphefumule ngendlela okuyiyona yona. So engikwaziyo nenginesho yako iloko okudaya inwele okuthini kuyakwazi ukutheni kublock ngoba nosisi futhi igqoko lezi ezifakwayo lezi amawigi
nalezi exhunywayo inwele nazo futhi ziyakulimaza kakhulu lento lena lezayinwele ngoba zona ke zenza nje lezi igqoko njengoba sengishilo ngathi kune energy esilandayo lapha elangeni futhi ngale nkathi ufake lesi sigqoko lesi okusho ukuthi wena uyicindezelile uyivalele kahle kahle awukwazi ukconnecta nemvelo awukwazi ukconnecta nomdali awukwazi ukconnecta ukuthola leya energy yelanga engena ngenwele efika ikucharge mawusuku ufake lezi ayinwele okusho ukuthi wena kahle kahle uthathe isinqumo sokuthi uzikhathe wena nezidalwa nomkhathi nemvelo ngakho zingozi kakhulu lezi ayinwele ngiyaye ngithi mangikhuluma ngazo ngiluleke kube khona abanye bathi hayi ayikho lento oyishoyo bangayithathi serious lokho kodwa kumuntu ojulile ukhona usiso wakwangitshena wathi hey ungalisho uliphinde mina mangifika endlini nje ngifake legqokwa into yokuqala engifike ngiyenze ngiyayikhumula ngoba ngisuke ngingasafuni lutho angani yabo bakhona abantu ababa nenhlanhla yongibulelwa izinto ezikanjalo omunye njena ayifake kube sengathi uthwele nje umthwalo osindayo imindeni yakubo iyazama ukconnecta na ukuthi hayi lento oyenzayo uyayicindezela thola ukuthi yena ke aka understand yabo agcine kwenza kodwa nakhona futhi ukuyisitha inwele ngalendlela ngalokho kweyigqoke ifakwayo ama-wig ukuluka ama-extension yonke loyo nto usukuyikhatha wena ne-universe yebo cabanga ukuthi ngikukhavile lokhu kwenwele bese sengi-eda nje sengenzela konke ubulili bazi bese sekuzoba ke umbuzo lo obuziwe omunye kombe ukhulume ngani sengilibele ngicela ungikhumbuza ngiyabonga sengiyakhumbula naloku kwesidalwa ukulala unqunu sekuyabuya manje emqondweni cha lokho kwendishi kubalekile ekuthenini ube nendishi yakho angiphinde lokho kubalekile ekuthenini ube nendishi yakho ungasherishi indishi nawo wonke umuntu osuke naye igcikeni mawusuke nje uyinsiza yakwenu umthetho nje ofika uthi noma ukhula uthola umthetho ukuthi iba nendishi yakho eqondile ngeyizathi ke ejule kakhulu engesikwazi ukuyichaza lana nowesigaba sazo nangokuqina nokujula kwazo ngesikwazi ukuyichaza ekutheni kungani ungayisherishi indishi nabanye abantu kodwa engakusho iba nendishi yakho eqondile straight akufanele ekutheni umuntu agezelane nomunye umuntu ngendishi kufanele uyithengele indishi yakho uma sewukuthi sewufuna ukubuyela eqinisweni bese sesiyadlula futhi siyalaphayana ekulaleni ngabe ijulileke futhi lokulala yo akuvumelekile ukuthi ulale unqunu ngoba lesidalwa njengoba echazile ukuthi lesidalwa asikwazi ukulokhuza ukufika kuwena ukukhonza ngawo unqunu yebo kuba njalo impela awuvumelekile ukulala unqunu kodwa ke kufanele ukuthi uhloniphise kube khona ozokugqoka yebo kubalekile lokho nokulala phansi futhi kwenye inkathi kubalekile kakhulu ukulala phansi siyajabula kakhulu lesi sidalwa nokulala futhi ubheke phezulu ubalekile futhi ukulala ubheke phezulu kodwa ngiyaluleka uma ungakayiqali ukuphila lempilo esisho manje ungalala ubheke phezulu ngoba uzolala ubheke phezulu lana emoyeni kunemoya eminingi emibi le moya lena emibi lesidalwe ngisho ukuthi singcwele yiso esilwa nale moya uma kuukuthi wena uzolala emoyeni ungakaconnect nemvelo thola ukuthi sisahlehlile lesidalwa uzodlala imoya emibi thola ukuthi ulela ubheke phezulu usuphupha abhlungu uyacindezeleka uzoyidlalela imoya emibi ngoba awuvikelekile kwela kamoya lesisidalwa sisondelile kuwena angani uyabo so uma usuqalile nawe usubona ukuthi hayi uzozizwa nawe emandleni hayi ngeke ngirayi usungaqala ulale ubheke phezulu akufanele ngabe silala ngendlela esilala ngayo ngokomthetho kufanele ngabe silala phansi sibhekela phezulu yebo uzokwazi ukumbulelwa lapho uthole izinto eziningi nokulala ngokuhlukana futhi kubaleke kakhulu sikhule thina oma wethu nobaba wethu bebengasebenzisi umbhedo owodwa babesebenzisa imibhede eyahlukahlukene babe namasingili ngapha nangapha so ukulala ngokuhlukana kwenye inkathi kubalekile uma uyovakasha uyuvakashe kodwa bese ubuya uyibela wedwa
Uwenzelani naloko? Wenzela ekuthenini imindeni yakini nezidalwa zikwazi ukuthi sicommunicate nawe, zikwazi ekutheni zikhulume nawe. Ngoba if nilele nibabili uthola ukuthi nokulala kwenu akubusisekile vele kwela kamoya nikahlanganiswa ngendlela. Yabo, so uyakulimaza izinto eziningi. Baningi abantu abablockekayo ekufike ngabe sebethola ama message amaningi kodwa imindeni iyahluleka ukusondela kubo ngoba bahlezi belele ngabeli. Noma ngakuthiwa futhi uphelele kunezigaba zakhona okufanele ukuthi le sigaba uyazila ulala wedwa ngale igaba. So ukulala ngaso sonke isikhathi nibabili kuyingozi kakhulu kwela kamoya. Okubalekile nje ukuthi uhlalahlale ubulale wedwa udedele ispace semindeni nokusemoyeni ukuthi ukwazi ukuthi kufike kuwe. Kodwa uma umuntu ohlezi nibabili nje kanje uba nenkinga ehambeni kwesikhathi ngoba awukwazi ukuconnecta nalesi sidalwa. So leyo kulala futhi ibaleke kakhulu, ijulile kakhulu, bengifuna ukuyichaza futhi nayo. Ngicabanga ukuthi sengiyikhavile imibuzo bese sekuzoba ilena yokudinwa. Ukulala udiniwe ukhona nombuzo mhlambe ngibona. Hello, ukhona umbuzo? Amanzi ashisa eza ngamanzi abandayo kuyasiza kakhulu ngoba vele thina singabantu bemvelo fanele ngabe vele sigeze emfuleni kodwa ngoba ke izimo sezimi kanje sesiyake manje sigeza la elokhuzini emagceni ezindlini. Kodwa amanzi kubalekile ukugeza ngamanzi abandayo. Imindeni yakini futhi iyakishesha ixhumane kahle noma ugeza ngamanzi abandayo. Kodwa uma ugeza ngamanzi ashisayo nakhona futhi uyablockeka ngokwakamoya. So kubalekile ukugeza ngamanzi abandayo ngaso sonke isikhathi uma ukuthi umuntu futhi esefuna ukubuyela eqinisweni. Vele sasingawasebenzisa amanzi ashisayo. Sasikade imvelo yethu thina sisebenzisa amanzi abandayo into efike nabo nakhona futhi esilimazayo. So kubalekile ukugeza ngamanzi abandayo futhi. Ngicabanga ukuthi ngikulokhuzile sengikhavile lokho. Okay, angicela ngidedele isandla esiphakamayo zo2. Ngizoqala ukudedela Mr. Okay, uAna nomfana ufikile no Mr. Mnyandu. Yeah, ngicela ukuthi ngibadedele. The floor is open. Sanibonani. Mina ngicela ukuphendula lapho uMakhanya unombuzo akawubuza ukuthi umuthi noma impande inako yini ukuphazamisa okuthize. Ngolwazi lwami yonke into ekhona emhlabeni ikhonela ukusiza thina. Inkinga ukuthi uyisebenzisa kanjani leyo nto oyisebenzisa, ngabe impande ngaba umuthi. Uma thina sithi simvelo, imvelo iyithina. Uma sihlala emahlathini, siphile emahlathini, siconnecta, iyasilapha ngokwenza kanjalo imvelo. Ngokwenza kanjalo siyayinakekela, asiyibulali. Kodwa kuyonakala ke uma ngabe sewenza njani. Uma usuhamba ke uya kulesa sihlahla usinqamulela indlela yokuthi ngesakwazi ukumila, ngesakwazi ukubesiqhubeke sisize omunye umuntu. Wena usuba selfish, ususimba phansi, usuyasixebula, usuyasigcoba, usuwenza lokho. Ungakushiyi okokuthi omunye aphinde asizakale, aphinde uthole lo mthunzi walesa sihlahla. Kuphinde kube ukuthi mawuzoyisebenzisa impande, kubalulekile ukuthi uzenzele wena. Imithi ingcolisiwe. So uma uthenga emakethe, uthenga kubla uthenga khona, ihlukunyeziwe ngalesikhathi ikhiwa. Bekujahe ukuzokwenza imali la. So wena mawuziyela wena ehlathini uzikhelela wena, uzisebenzisela wena, uzowukhulumisa njengoba seshila umthombeni uthi ngomlomo siyadala. Uzowucela njengoba usukucela nokuhlaba isikhwana uyasicela ukusaba, awuveli usidumele nje. Nawo ngokunjalo umuthi uyawucela ukusebenzisa. Naye ke catch lesidalwa esingayifuni into engeyona sokwenza njani sizobaleka nje bathi shila udumo. Kodwa mangabe uyisebenzisa leso sikhathi into yesikhashana le, kufanele ubuye uzihlambulule futhi. Uma usuzihlambulula usumukela lesidalwa uthi
besikudedelile ngalesa sikhathi ukenza leya nto mawusuqedile uyazihlambulula wena usuwenza into ezoklenza ukuthi ube right sibuye isidalwa size kuwena inkinga yindawo la sizithatha khona lezi zinto azikho right lezo ndawo sibulala imvelo futhi ngokwenza kanjalo ngiyabonga. Okay, sabonga kakhulu Mr Mnyanto, sabonga kakhulu ngokunezelela nokuphendula. Ngicela uthathe leli thuba nginika uAnna. Anna, the floor is yours. Okay, ngiyabonga kakhulu. Bengithanda ukunibingelela nonke. Bengisacela nathi ukubuyisela emuva kancane futhi uDuma mayelana nenwele ukuthi iyiphi indlela ke right ukuthi sizinakekele inwele zethu ngoba I think naseBhayibhelini liyasho ukuthi izinwele akumelanga sizichine but then yiphi indlela like right esingayisebenzisa ukuthi sizinakekele inwele zethu. Ngiyabonga. Okay, sabonga kakhulu sasana ngizocela ningehlisele izandla bese ngithatha izintambo ngiyibusele kuBabduma. Babduma. Ngiyabonga kakhulu ukugcwalisa. Bese siyadlula ngicabanga ukuthi uma ukhuluma ngamafutha ukhuluma mhlambe ngoba khona abazodide ucaba cooking oil. Ngiyafisa ukuthi unabe nalapho futhi. Yeah. Yeah, hayi cha mhlawumbe angiliyanisi uvaseline angibeke kanjalo ngoba kusamafutha nawo kodwa lawo ogcoba nje impela emzimbeni yes. Asibonge hayi bese impela hayi bese ngizokushaya mawuthi cooking oil ngoba manje cooking oil iwona engifuna ukuzowuhlaba manje ngoba manje ezinye zezinto ezisibulela cooking oil ngokomthetho uma sigcila singene emafutheni amafutha kahle ngiyacela umhlonishwa ungivalele imic ngiyabonga. Uma sigcila ngamafutha amafutha yiwo futhi abawasebenzisayo ekusiblockeni kufike kuba amafutha inyama yengulube lezo zinto zowuthuza ingozi cooking oil bese sekuzoba inyama yengulube ipork lezo zinto zingcole kakhulu ngangokuthi lesidalwa esiphila kuwe ngaphakathi uma usebenzisa lezo zinto kuyayikhamba sihlehle kuwena uma usebenzisa kakhulu inyama yepork ingcole kakhulu. So if usebenzisa inyama yepork imvama awubi nezibonakalise eziqondayo uyablockeka nje ngokwakamoya ipork namafutha ke ngokunjalo enza into eyi1 uma usebenzisa amafutha kakhulu ayagulisa futhi ayakublocker kodwa ipork kakhulu engifuna ukugxila kuyona ngokwakamoya ipork ingcolile kakhulu cabanga ekuthenini abantu bakithi bayazi ukuthi ihlalaphi ipork nokuthi idlani noma udlula la ihlala khona ipork uyeza ukuthi kunuka kanjani uma ngathi uhamba uyobona into eyidlayo ipork uyabona lesilwane esingcole kangakanani. Ngokocwaningo kuyavela ukuthi ipork ngaphakathi inezibungu amafutha ayo anezibungu ingaphakathi ilayo linezibungu ngokocwaningo bangahamba abantu beyiresearcha lento makuthi abayikholwa kodwa nje ngisho even odokotela impela bayakusho lokuthi inezibungu ilento lena ipork ngaphakathi yes ibiology yakuveza lokuthi inezibungu okusho ukuthi uma wena uyidla usukufana njengomuntu ozingcolisayo ngaphakathi ungcola ke kwakho kuhlehla kwalesa sidalwa lesiyana esengishilo ukuthi singcwele. So ipork ezinye zezinto abantu ekufanele beyigweme bengayidli ipork inomthelelo omubi kwelakamoya namafutha futhi ezinye zezinto ekufanele engabe asiyisebenzisi uma sewuqala sewubuyele eqinisweni engacela mina ukuthi unciphise okungcono uthenge izinto ezifana no lezi ozokwazi ukuyithola inyama ezamanoni usikhiphele wena amafutha ukudla kwakho bese usukuthosa ngalewo mafutha ungasebenzisi cooking oil ngoba cooking oil uyingozi kakhulu ngokwemzimba yethu uyasingcolisa uyasigulisa futhi ukunikeza inkinga kwela kamoya cooking oil. Bese siyabuya sizokhuluma ngokudinwa. Uma umuntu akufanele uhlezi udiniwe ngoba isisekelo somuntu sino positive no negative umoya omuhle nomubi
Yingakho uma uzokwenza into embi kuyaye kube khona into ekukhuzayo ungayenzi lento bese kuba khona enye ithini hayi yenze lento kuba khona imimoya eshayisana ewu2 isekelo somuntu okusho ukuthi umuntu uphila ngani kukhona imimoya lana emihle nemibi wena ke ofuna ukubuyelana neqiniso ofuna ukubuyelana nalesi sidalwa engishilo ngathi singcwele kufanele uhambe ngomoya omuhle so ukudinwa kufola anda umoya omuhle ukucasuka kufola anda umbuso wobumnyama uma kuukuthi umuntu olale ediniwe nohleze edinwa ngaso sonke isikhathi ongathetheleli ongaxoleli ufana njengomuntu osiblocker kwela kamoya kuwena umdali akaphili akangibathi umbathwa womubi Yingakho umuntu onenhliziyo embi ohleze ediniwe ugcine secabanga izinto ezimbi ngaso sonke isikhathi ukubulala maningi ama chances ukuthi lo muntu athakathi maningi ama chances ukuthi lo muntu abulale ngoba vele kuyena ngaphakathi kuphila bani kuphila omubi ngoba unenzondo kodwa uma kuukuthi uyadinwa vele sonke siyadinwa emhlabeni kodwa dinwa ubuyele nganeno uyazi ukuthi lento oyenza la manje sekuyinto ezokufaka emngozini kwela kamoya ezohlehlisa isidalwa sakho esingcwele uzoyidlalela isathanzima ngoba uzo-attracta imoya yobumnyama kuwena ngaphakathi ngoba isidalwa sokulunga siyobe sehlehlile ngoba sona samsana nokudinwa samsana nothando So ngaso sonke isikhathi kufanele uattract umoya wothando lo ukudina ungawusebenzisi kakhulu noma udiniwe kube into ehlanzayo umuntu mecasuliyo iba honest nje umtshela no mfowethu wenza into ukuthi nokuthi wangicasula lento ungaphindi uyenze ngaso sonke isikhathi ihlambuluka Kubalekile ukuthi umuntu ngaso sonke isikhathi emoyeni wakho ahleze ehlambulukile angahlali namabibi ngoba uyazilimaza yena usiblocker yena kwela kamoya uyazibambezela futhi ngoba kukhona isigaba angeke akwazi ukufika kusona ngoba usuke isidala ezinhle eziphilayo la kuyena seyihlehlile eseoperatewa yena umimoya yobumnyama cabanga ukuthi nginabile futhi kuloko okudinwa bese senginaba sengilokhuza sengicacisa nje yebo kunjalo ukudinwa kuyingozi kakhulu kodwa ngaso sonke isikhathi kufanele ube umuntu osuke esebenzisa umoya wothando uma kuukuthi ucasukile dlulisa uma umuntu enza into ebhlungu hamba umtshela ncamela ukuzondwa kunokuthi wena uzonde akubi ibona abantu abakuzondayo ngobani umtshenile ukuthi wenza into ebhedayo bese yakuzonda ungabi nankinga futhi nalokho jabulele okunokuthi uzonde ngoba manje umuntu ozocindezeleka uwena ngoba ngale nkathi uzonda umuntu ungamtsheni ukwenza into ebhlungu ulokhu umbuka awumtsheni ngale nkathi uthinteka uvuka inzondo lesasidalwa kuwena sokukhanya siyahlehla simela sambela kude so kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuhlanza umoya wakho nenhliziyo yakho sibuye futhi enye into ejulile futhi kakhulu ehamba ibanga elide kwela kamoya ukuhlala endaweni enithi ehlambulukile kubaleke kakhulu ukuhlambuluka ngokwenhliziyo nasendaweni ohlala kuyona futhi kufanele ibe nithi ibe yinhle akufanele ulale ungashanelile akufanele uhlale eyibini indawo ohlala kuyona kufanele mawufika uyivule ishawo umoya indawo ezamakhona kufanele ususe wonke udoti ongaphakathi ngaso sonke isikhathi indawo ohlala kuyona kufanele ibe nithi ishawo umoya ibe yinhle nje uyithande ingubo lala ngazo kufanele uyiwashe ngaso sonke isikhathi sebenzisa izinto ezinithi ngoba ukuhlanzeka uhambisana nalesi sidalwa engishilo ungcola make wangcola lesasidalwa siyazwela siyahlehla bese uba nezinkinga kanti manje uwe oyiqhathene nezinkinga ngoba lesasidalwa hlehlile kusondela imoya yobumnyama so kubalekile ekuthenini ugqoka izinto eziclean nokuthi futhi endlini ohlala kuyona kube nithi yonke into ibe nithi yes so okusho ukuthi kahle kahle kufanele ube nithi ngokwenhliziyo nangokwendawo ohlala kuyona nakho futhi kubalekile angazi noma mhlawumbe isakhona eminye imibuzo sikwazi ekuthenini siyithathe asibonge ngiyabonga ngiqale ngalokhu kwengulube
ekuthenini ukudla okuningi like njengokuthi njengaye ingulube ama-sausage kusetshenziswa wona amathumbe engulube kwezinye zezinto ongeke ukwazi ukuyibona ingulube kodwa kwenye inkathi isuka ikhona nayo ke into ekufanele uyenze lana nebalekile thina abantu abansundu sadalwa kanjena sinamandla wonke umlomo wethu uyadala angikuphinde futhi lokho umlomo wethu uyadala okusho ukuthi wena uma kuukuthi usubuye negrosa yonke kubalekile sizwe sakithi ukuguqa uxhumane nalesi sidalo esiwumoya bese usucela sona ukuthi uyacela ekuthenini izinto ezilapha ezingene ngokungekho emthethweni lokho sukubalile hayi lokho kwenze ngenhloso ukuthi uthenga inyama yengulube yabo lokhu nje okuseceleni uyacela ekuthenini kuhlambuluke lokudla kwamukeleke emndenini lelothuni lomhlabathi nasemoyeni lokudla ucela ukuthi kuhlambuluke bese uthatha amanzi bese lawo manzi bese usuyachela uhlambulula ukudla iyona ndlela engakusiza ke nengivamisa ukuyisebenzisa mina mangisuke ngithenga ukudla so mawusuke uthenga ukudla kubalekile ekuthenini ukudla ukuhlambulule ngaso sonke isikhathi into ozoyifaka ingakho futhi nalokudla lokho okudlayo nje ike kuthiwe kubusise eqala kwakusuke kuvikwa into ezikanjalo mawukubusisa futhi ukudla abanye abantu bavele besha ezinye zezinto uyabo kanti manje kubalekile ukuthi ukubonge kodwa at the same time bese usucela kakhulu ekuthenini njengoba uzodla lokudla ucela ukuthi la kungcole khona ucela ukuthi kuhlambuluke nemndeni odla nayo ngoba sonke masidla sidla nemndeni elele iphila legazini lethu kwi-DNA yethu kwamukeleke nakuyo so lento yokukhuluma nokuhlambulula iyasiza kakhulu iyona ekwazi ekuthenini ikusize ezimeni ezikanjalo ngicabanga ukuthi ngikukhavile lokho ngoba thina umlomo wethu uyadala othi ngibuke isikhathi khona okunye osekufika manje angazi noma ngingakwazi ukumpintshisa kukhona okunye sekufika hello asiqhubeke bengithi uyangena mfowethu $10 minutes okay hayi ngizozama ukulokhuza ukusheshisa umlomo wethu thina uyadala ingakho kungafanele uyiqalekise wena iphutha abantu abalenzayo bayasiqalekisa bona hayi mina ngiyinto engento yalutho uNkulunkulu wangidaleleni wayengidalela ukuhlupheka hayi mina ngiyahlupheka uma ukhuluma izinto ezinegative loyo nto leyo uyayidala uyayiqalekisa uyazibopha wena ngoba umlomo wethu thina uyadala ukukhuluma into uyayibopha ngokwakamoya ingakho nomsebenzi uma uzowenza kwakungafanele usho idate ngizokwenza ukuthi ujike ungayenzi lonto ngoba into osuyishilo sewuyidalile uma umuntu ohlale eqalekisa ngaso sonke isikhathi ezibukela phansi maningi amathuba ukuthi uzushone ungaphumelelanga empilweni ucindezelekile ngoba usiqalekisa wena kodwa uma ukhuluma positive ukuthi hayi nginenhloso ukuthi ngibe khona lemhlabeni ukube ngangekho inhloso ngaba ngikho kufanele ulethe imiyalezo epositive neyinkinga enginazo umdala uyazi usazongikhanyisela ngaso sonke isikhathi athetha umoya opositive musu ukukhipha izinto ezinegative ngibone esinye isandla sosibili ubaba uMabhida ngibone ngathi isandla siphakamile Mr Mnyane uzocela ungehlisele nje isandla baba Mabhida the floor is yours baba yebo baba yes hayi baba akukho okutheni kuphela nje ukubonga nokukhula emphefumulweni nasenyameni ngiyabonga kakhulu ngoba singakhula sibe mpunga kodwa lento manje enikhulumayo isenza sikhule nangokwengqondo nangokomphefumulo ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu nathi baba siyajabula menibonga siyajabula kakhulu ngicela ukuthatha leli thuba since sesingasekho esinye isandla bese ngibusela kubabduma sesiyayivala manje sayigoqa babduma awokuvala nje baba the floor is yours baba ngiyabonga kakhulu sengibhala njena ngiyabonga ukuthi sikhulume sibe sonke sibonisane sifundisane ngalezi zinto ngiyajabula kakhulu nami hayi ngoba ukuthi nathi suke sazi kakhulu kodwa kusuke ukufundisana nokukhumbuzana
ukuthi thina singobani ngoba thina singabantu bemvelo thina. Kodwa kuphela manje sisusiwe kwimvelo lokho kusenza ukuthi singakwazi ukukhonektha nezidalwa nobuthina. Ingakho-ke siyazama ukukhumbuza abantu ukuthi bawobani ukuze sizokwazi ukubuyela emvelweni, sizokwazi ukuthi sikhonekthe nemumva lethu nesisekelo sethu, ngoba ukufa kwesisekelo nemumva lethu okusho ukuthi phela ey'nganeni zethu kuyoba njani, ngoba ithini ekufanele esibasha, ekufanele manje sibuyise lolu lwazi. Ngiyabonga kakhulu ekuthenini bakwazile ekuthenini bebe khona abalandeli nabalaleli khona sihlangane, iloko kuphela nje bekukubonga, akukho okunye. Hayi, sabonga kakhulu nathi baba, siyabonga kakhulu nakuwo wonke umuntu obekhona nje ukuthi sihlangane sibe ingxenye ngenhloso yokuthi sikhulisane. Siyabonga kakhulu, sibonga nakwi-guest yethu. Siyacela ukuthi siyibambela iy'ntambo. Sesohlangana next week ngoLwesibili as kukhona elinye iklasi sizobe sivakashela ubaba Duma again, siqhubeka no part 2 womlando wokukolonizwa komuntu. Sicela ukuthi siyibambela. Sabonga kakhulu, inkosi nibusise, niphile nje nonke. Ngiyabonga kubalandeli bami la ku-YouTube. Ngiyacela noqala ukungena kuleli page subscribe, like, aklikhe nebell, athole namanye amavidiyo azongena. Abafisa ukuba ingxenye yeklasi sikhulume nje sonke, lingena ngo-7 to 9. NgoLwesibili lizobe likhona sikhuluma futhi. Cela awathape leya namba enyakaza lapha phezulu, uyobe sethola ilinki. Ukubhukha u-35 rand nje kuphela, sixoxeni sonke sindawonye.